unyaka omusha asingawuqali phezu kweyinkinga kodwa sidile neyinkinga. Ngiyakubingelela mbukeli lapho ngasekhaya, yiyo leyo ntokazi isibhukabhuka seni usiteteleke intokazi yakwaNdlovu phansi eMelmoti esigodini sendaba zegudi. Namhlanje siyocela ingonyuluka phansi komqadi Sibongo, sibhalelwe usisi uPinki uthi ngiyakucela siteteleke uzodingida nathi udaba lwethu ukuze ukuthi ingakanani lenkinga futhi singayilungisa kanjani ukuze kube nokuthula. Okwakho ke ukuthi uhambe nami siluzwe lolu daba ukuthi kwenzakalani namhlanje u2025 asambe mbukeli. Uyamuzwa manginalo balimazene bebodwa. Yeah. Mangilande mhlawumbe omunye akutshela ukuthi naku usibanibani wenza ukuthi uthola ukuthi lo usibanibani angisekho sewashona. Iyahleke lento ize kuthini bantwana baba nathi asizwani. Asizwani nathi uma ngabe ukuthi ufuna isizathu awusitholi. So manje lento ingilimaza kanjani mina? Ingilimaza ekutheni nginemoya. Zonke izinto zengamela mina. Njengoba zonke izinto zengamela mina, ngaso sonke isikhathi manje ngicela ukuthi ngibahlanganise kwenziwe inhlambuluko phakathi kwalekhaya ukuze izinto zethu ziqaqeke. Umane kube ngathi ngibale ukukhuluma. Bona le abazali ngiyakwazi ukuyiziba kodwa kukhona le eqondene nami exactly ngqo engenza ukuthi ngibe emotional kakhulu. Okumele ongeke ukwazi ukuyilungisa yona ungayilungisile ngoba umthelela wayo yonke lento iqalile. Yebo. Sengiyi-understand manje. Ukuze kufike kule engithinta ngingedwa-ke manje eceleni nomfowethu. Ngokubuka kwami iqala la. Mhlambe sengibuya sekuhleliwe ngibuka ukuphila kwethu nangendlela umfowethu angishaya ngayo nangendlela engihlukumezeka ngayo. And ngibuka sengathi akekho umuntu ozwela le pain mina enginayo yokuthi ngiyahlukumezeka phakathi kwalekhaya. Umama uvula umfowethu. Okay. Uhamba angifuni ukugxila kakhulu kuleyo mfowethu kwamanje kodwa izolokhu ivela ngoba iyalinta vele. Uhamba uma wasihambisa induna elina umalume masambe induna wathi angifake inkomo. Angakhanga la kumnandi sisi. Mina bengifike ekhaya ngisebenza ngifike uma ephakile amabhodwe wafaka amanzi. Engazange ngiphakele usibanibani nangu ukudla kwabo ngiboziwe itafula. Yini umenzeni? Ingawo ngithi njengoba ngibalokhuze bazothi masebekhulumile nami ngizibuzele eceleni ngingakafiki lo mfowethu ngizibuzele eceleni ukuthi kodwa manje ngawenzani. Afaka amabhodwe amanzi ngehle nje kamamkhulu ngedla. Mina le nganadingena la ngiyakwazi ukulala nayo inyanga emzini wegedla le nganadingena yayisekuncane ngaleso sikhathi umama mfowethu. Uma uyenza ngalento okuvuna umuntu wesilisa kakhulu akhaphela ingane yentombazane ngoba phela futhi angamuprotectwa nguye ezizali ey'ntweni zonke ezingenzeka cause uyingane yentombazane. Angazi sisiphetele le nto yangihlukumeza emqondweni angifuni ekongize wahamba ngaze ngafika la. Ikhona into ebele ukuthi angikwenze ngikwenze ukuthi uthutho sengiqhamukhulu. Ungowesingane umama su4 baphilana. Mfowethu omdala mina ubhuti wami ongilamayo bese kube magcina sekhaya. Umuphi lo ohamba phambili lapha? Lo esingazwani naye lo mdala. Ungcono ukuthi khona into ekuthiwa akuzwani. Asizwani asikhulumisani. Njengoba sakhelene endawoni siyaficana emngcwabeni. Siyaficana ememweni yasuke simemuke sibukana kanje. Umama bayazama ukuyihlalisa kanje nabantwana bakhe athi ilungisane into phakathi kwenu. Uyayazi naye ukuthi vele ngikuthanda. Ingawo ngithi sisiphetele ngoba ngikucelile namhlanje ngifisa ukuthi baveze uwrong bami. La ngi-wrong ikhona ngoba mhlawumbe konke lokho amaphutha. Nawami igama lami nguSteteleko ngakwaNdlovu Sibongo ekhaya kuseMelmoti esigodini sesendaba zenzamo. Njengoba esho-ke usisibheki ukuthi uyaxolisa ngendlela akubize ngayo. Mhlawumbe nayo indlela ayibonile ukuthi uzokwazi ukuza ngayo. Mhlawumbe mina ngichazela ukuthi
kuze lo muntu ufana nami mhlawumbe ungeke uzuze ake ngicale ekuyichazeni-ke ngoba ungazi ukuze ungazi uSteteleko wazibophezela ekulekeleleni imindeni efisa ukulekeleleka noma ekungeneleleni ey'ntweni ey'thile umndeni uyaluthi ucela ngenelele kuzona. Ngenza isibonelo uma kuwukuthi mhlawumbe ekhaya ninenkinga eninayo ayisakwazi ukuthi niyixazulule nina ngokwenu, uyaye uSteteleko-ke ebesengena kanjalo, hhayi ukuthi eyifake yena kodwa oyedwa wasemndenini uma ebonile uma ebonile isidingo sokuthi engathi ngafika uSteteleko uma thina sesiwumndeni sesilikhuluma lolu daba ugogo ngicela uhlale na uma sesikhuluma mhlawumbe ngathi uSteteleko angaba khona safuna ukuchazela mama kuqala safuna ukuchazela mama kuqala uthi-ke ebesebonile lowo muntu lowo ukuthi mhlawumbe mangabiza leya ntombazana noma lo wasisi mhlawumbe singakwazi ukulidingida kahle udaba uma ezoba khona, ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi ekhaya sibe nenkinga singakwazi ukuyilungisela yona thina sisodwa, ebisidinga ngathi ngaba khona omunye umuntu wesithathu ongesiwe futhi wasekhaya ozokwazi ukuhlahlubula noma ukuveza ukuthi niyayibona yini inkinga ukuthi ila akiyo lento enibambile kodwa niqale nayimoshakala. Wazibophezela uSteteleko ekwenzeni lowo msebenzi. Ewenza nje lowo msebenzi unabafowethu ukuyibo abamphelekezelayo ngoba indawo ayifani. Mhlawumbe ngothi ngiyafika komunye umuzi ngizosiza abantu mhlawumbe esebegencana ngocelembe, ngithi ngiyafika bevele bengabuzi lutho bengidinga ngocelembe. Sengizokwenza njani mina ngiwumuntu wesifazane ngoba ngikwazi ukuzilwela. Abafowethu-ke basuke begade leso simo ukuthi asithi masifika siphephe sonke, kungaphephi uSteteleko yedwa, kodwa uma kuwukuthi nalabo bantu abangazweni sebebonana manje sebefuna ukwenza lokuthile abangakwazi ukwenza nakhona, kukhona uSteteleko ezobaxazulula. Yikho kukhona laba bafowethu abayivala ubuso nje. Okwesithathu, uSteteleko uma ezosiza ngicabanga usisi ungibone khona ngoba naye akanazi beqala ukungibona namhlanje. Uma ezosiza lowo mndeni uye aphathe ikamera okuyiyo ezoba ubufakazi uma umndeni udecide ukusuka uma uSteteleko sehambile uthi siye enkantolo siyovulela leya ntombazane icala ngoba isifike yenza ukuthi ekhaya. uSteteleko akabe nayo into ewubufakazi bokuyivikela ukuthi kunjengoba besho noma akunjengoba besho na. Usisiphintile uye wasifonela njengeSteteleko Media wathi ucela ukuzohlaliswa phansi nomndeni wakhe. Ngicabanga ukuthi yiwo wonke lo phelelela ngoba kade besho ukuthi silinde ugogo. Ngicabanga ukuthi ugogo-ke uyosefikile. Wathi ucela ukuzohlaliswa phansi nomndeni wakhe, uyafisa ukhishelwane ingonyuluka noma kube khona okuthile okugonyulukwayo akubona ukuthi yena kuyinkinga esingayazi thina esizoyizwa manje ngoba sesifikile ukuthi iyiphi le nkinga mhlawumbe khona nalekhaya ingalungiseka kanjani ukuze sikwazi ukuya phambili. Yikho-ke mama usubona sekukhona lo muntu lapha phambi kwakho obungamazi. Angiyazi nami inkinga ikhona kodwa ngibiziwe nami ukuzoyilalela bese ngibuka ukuthi siyilungisa kanjani, uma kukhona la esilimazane khona sithelelana kanjani amanzi, sidlulele phambili yonke into ibe right ukuze uma kufika usuku lokuthi sihambe emhlabeni singashiyi sinezinto ezingavulwanga, sishiye nje yonke into inokuthula, singashiyi izinto ezigcina ichaphazela isizukulwane umuzi ungabusavuka.
ngicathe ngibeke kanje njengoba sisi injalo. Malume uzomela sondelele ngapha ungcono shift khona sinesihlalo singabe leso sakho sizusala phansi ngala noma sebenzisa lesi yamanje Mhlawumbe lapha. Ngicabanga ukuthi mawuqinisekile noma bayinawo umbuza ngawubuza. Oh cha bese ngiqedile mawukuthi unawo umbuza ngangibuza wena ngangibuza before azaqale usisi ukuthi ngizokuphendula. Mina ngicela ngiyena ochazayo ukuthi into yokuzalizana. Okay. Kungabe ngizayibona phela. Yebo. Kubalulekile Inkinga khona. ukuthi into mina ngiphendula ngento le. Okay. Yena ngani yami zoyibeka phi? Ngiyanibingelela nonke. Ngiyabonga kakhulu isibhedlela nika ukuthi njani ngani. Isihlukane Yes. Okay. Ngiyabonga kakhulu isibhedlela uGumeda egcine efikile la ekhaya. Into engihluphayo ngumuntu wesinye isikhathi engithi mangikhuluma kube ngathi ngiqala umsindo. Okay. Ingako ngicele isibhedlela eGumeda ukuthi njoba ngicele isibhedlela eGumeda ngiyazi ukuthi umuntu ongekathatha side, umuntu ongangazi nami ngingamazi. Mhlawumbe mawukuthi ngirong ngalokho engikwenza uzokubeka nje kube sobala ukuthi sisuke no wrong. Into yami kanje ngiyajabula ukuthi nabazali bami babekhona bafike. Ngiyaxolisa ukuthi ngibahlanganise ngalendlela ngicela bangimelele kakhulu. Into yami kanje lekhaya kuhlale kuhambe kuphuma indaba ukuthi kunenhlambuluko. Izwe noma sengingasayiqali ke ephuphweni angazi noma fanele ngiqale khona yini. Kuhamba kube khona engathi kufanele kube khona inhlambuluko. Sisisitele kumina ngibuye ngisebenze ngemoya kakhulukazi ngimbethwe imoya. Nginenkinga when it comes to into enjengewenhlambuluko kanje konke kuvukela mina. Kufanele ngihlale nalento ngithule ngingasho lutho ngigule. Ngigijima odokotela ngiyagula ngento ebengahlalwa phansi ikhulunye idlule. Okay. Ngiyazi mhlawumbe umuntu uzothi indaba kungabi umuntu omdala womndeni oyenzayo na. Yebo kona kufanele kube njalo. Sithi isikhathi akekho umuntu okabahlanganisa. Yeah. Njengoba ngisho ukuthi ngaso sonke isikhathi manje bahlanganisa kuthiwa ngikuthanda ukukhuluma. Sekuyangisinda kodwa ngithe angirisk this time ngicela. Okay. Into imi kanje la phezulu kubazali bethu. Abazali bethu abazwani. Okay. So bengazwani mina bengifisa ukuthi bona bakhuqolo bona bebodwa. Qali. Okay. Noma ngabe kuthiwa angisho ukuthi akwenze kanjalo bona bazoyibona indlela bona ngendlela yabo. Noma ngabe sekuthiwa mawukuthi sisistetelo ngibonile udadewethu ngithi sisistetelo ngizoxolisa. Ngicela sixolelane. Yeah. Umalume ukhona masexolelweni umalume uzothatha impepha ashisa kuthelelwana amanzi ukhunyelwana umlotha nami ngikwazi ukuphila. Yeah. Njengoba bengazwani bona bephezulu akukho engikwaziyo ngiyasho ukuthi abazwani kodwa akukho engikwaziyo. Njengoba bengazwani bephezulu lento isehlele kuthina ingane zabo. Okay. Isiyazenzakalela lento automatically kuthina la ingane zabo. Isuka la ingane zabo isiyehlele ingane zethu. Okay. Kodwa mhlambe ngokuqhubeka kokuxoxa ngiyosho ukuthi sigameke esithize ngokuqhubeka isiyehlele ingane zethu. If abazali bangelinye ilanga behamba beshiya kunje ubani oyolungisa ngoba mama ngithi ngiyawusukumela lo mndeni manje kuthiwa ngithanda ukukhuluma. Ingakho ngicela ukuthi ngizocela ukuthi ungenelele sisisitele ungisize. Okay. Yini le eyenza ukuthi ubone ukuthi ekhaya engathithi kusuke eqaleni buba bazali ukubambisana kukho akudlelwana angazi noma ngibe kuyiso because izinto edinga ukuthi uma sizoyilungisa engathithi singakuveza ukuthi into eyadala ukuthi ngize ngibone engathi akuhambi kahle ingoba kuqale la. Yes. Akube khona into ethile uma kuthi ababambisana. Yes. Sisisho ukuthi
maye ehlabile umalume ngenza isibonelo malume mehlabile mhlambe lahle likhona akambizi umama menza izinto zakhe akambizi umalume you understand iyona into eyenza ukuthi ngize ngibone ngathi ababambisene bebodwa ngingasazi izathu ukuthi eze ngambizi yini uyayizwa okay ngifuna ukuthi lapho yini le eyenza ukuthi bebonakala ukuthi nathi abazwali ababambisene okay ake ngiqale ngifuna ukuyiqala ngize endala ngizokusho ngemuva kodwa ngizwe kwendala okay ngicabanga ukuthi sasemthwalweni yes sasemthwalweni impela umalume wayeshada ngalolu langa umalume washada enkantolo kwafika ingane ekhaya emthwalume kwakhiwe imizi ewu3 kanje okay kwafika ingane noma ngasakhumbula ukuthi ubani mayifika yafika no2 litha ice cream oninyama umalume wakade eshada ngicabanga ukuthi umakoti okhishwa ngembuzi afakwe ngembuzi okay mefika noplastic enemnyama uma ayithethise lengane athi yena kalambi ayiphindiswe emuva lenyama abambizanga emshadweni sebezomlethela inyama okay kodwa mhlawumbe bazombekela bona mhlawumbe basakhumbula kahle okay bazongichazela yeah ngiyibuke lapho ukuthi no labantu abadonselana kuningi mhlawumbe okunye ngeke ngisakukhumbula kodwa kuningi kube kuzofika manje okay kuhambe ugogo wayesakhe ngale khona indawo kuthiwa kahleli ngale sithe sisahleli ngelinye ilanga sasikade sivakashile thina besifunda emzinto sesivakashile sathi sisahleli nje kwafika umkhulu ezizosilanda okay ngokuba ingane angizange ngize ngikulandelele kahle kwafika umkhulu esezosilanda wasilanda nje ngama night dress yonke into kodwa noma sesiside isikhathi ngangizizwa inkulumo ukuthi khona inkulumo ekhulumelayo yes kuhamba makuqhubeka saphinde safika masifika hawu kwanenkulumo noma ngeke ngikwazi ukuyilandelisa kahle ethi awule ngane seziyakwazi ukufika la kusekhona nemjongolo okay yabo yeah iqhubeke bese kuthi ngesinye isikhathi uma nginokhulu ngizoqala ngala khulu ngoba uma wami angiqale ngayo uma ngabe nginokhulu ngiyakuzwa ulimini ukuthi okay nabofowabo nodade wabo isima sisihle okay kodwa mangibuza nixatshaniswa yini uthi akasi okay manginogogo ngingaqhubeka khulu kuwe kwaba khona nje inkinga yezinkukhu inkukhu nje inkukhu okay manginogogo udade wethu yaza ngazi ukuthi ngamunani gogo yini akazi ugogo umalume ngeke ngimbale kakhulu ngoba uyindoda kodwa nje especially kakhulukazi uma ukhulume nalo uyathola ukuthi labantu kukhona ukulimala okukhona phakathi nendawo kodwa manje futhi angazi ukuthi akekho uphumela obala njengoba ngisho isifiso sami ukuthi mhlawumbe bona bayazi ukuthi banyathelanapi mina ngifisa ukuthi bona la banyathelana khona baxolelane ukuze nami ngikwazi ukudila neyami indaba okay ngicabanga ukuthi abantu abadala senimzwile esho ngakadluleli phambili esikhathini samanje akujwayelekile ukuzwa ingane ikhipha ubuhlungu enabo ebubonayo kithi singabantu abadala noma kimi ningabantu abadala ngisho ngakho sinami ngikala uma ingane sizoveza ukuthi khona into eyiqalaphelayo ephakathi kwenu kwesinye isikhathi nibone ngathi abantu abadala bungahloniphi noma nizwe ngathi yaninyathela kodwa njengamanje usekwazile ukubona ngathi kukhona okamahamba kunithinte noma kunilimaze noma engayazi imbangela ukuthi kuze kube njalo kwabonakaliphi ngizokubuza lo mbuzo angiwubuzi kumuntu oyedwa kodwa ngizokubuza kini njengegazi lilodwa ukuthi ingabe
ukhona yini la omunye wakwenu owafike wakunyathela khona wazwela qede wangabuya ezocela inhlakanipho? Ngazi ngibuze nawani ngudlulele ukuze kuzoba kanjani. Mawami abafowenu noma ngithi ingane zakwenu nazi phambi kwakho. Ingabe kukhona yini okwenziwa ngogogo kwakunyathela noma wangabe sabuya ukuzoxolisa noma kwenziwa umalume kuwe wangabe sakwazi ukubuya ezoxolisa okusenhlizweni yakho? Ngicela ukuyiphendula le ndaba. Yebo. Ayikho into ebuhlungu. Okay. Lalela. Mina umfana omdala ongasehlala kadade ngithungani. Mina ngifike emuva ngayifunela oyena indawo. Ngiyaqabuka ukusho. Okay. Mhlambe bona bayakwazi. Ngangisebenza. Yeah. Fika imoto ilethe ilethe amaqanda wasezinile onenkulu. Kadade yethu. Yes. Thenge ukudlulise kadade uyingane ekhona. Yeah. Right, sesifuna indawo. Ayithola udadewethu indawo le engakhe kuyona. Yena usakhe ngani. Bona bebengakhela lo muzi. Kahle umuntu bayosiza lapho. Yeah. Wakhiwe umuzi uphele. Yeah. Lo engekho ethwasa. Okay. Ngoba wewe esikoleni efunda emadlini. Simgijimisa inyanga yonke indawo. Waze kwatholakala ukuthi uyathwasa. Vele kubo la ngemzala khona kamakhanya bayizama. Okay. Bese ke ayikhuphele yena. Umuntu ozayabona phela umfakile. Yeah. Mama mina ngintombazana. Ngiyengekho. Saya khona. Wafika wathi lo mama ukade ngimlindile lo yena lutho uzofika. Yeah. Ahamba wenzelwa leyo nto wentwa kufuneka yolwandle ngenza konke ongafanele ngikwenze kumzali. Ungekho sizathu, asikho izizathu. Okay. Ngakwenza konke. Uthe mase sisuka ngale sesicela indawo sakhe. Yeah. Wakhishwa lo indlu ingakafakwa amagrasi. Kwakusafakwa uthayile odongeni. Yeah. Uround umfowabo omdala babegawula begcine uround azophumela kubona. Ngahamba ngothenga ikomo emzini. Ngatheki kwenziwa yonke into. Amukho ongakwazi lokho. Yeah. Kunezithombe zakhe. Yeah. Kwenziwa yonke into. Yeah. Ngase ngithi mina uzophindela esikoleni ngoba seqedile. Ukwenza lezi zinto zakhe. Yeah. Right. Into yaba ngithi angaphinde esikoleni. Wathana nomfana kaMzulwini. Wazala lengalethu usenzo. Yeah. Ilame ngalisho nje angikwazi konke kwakhuluma. Engalisho mina ngathi hayi ngisebenza kabuhlungu kabi. Ngeke mina ngimthathe ngimphindze esikoleni umuntu selingane. Yeah. Usho ukuthi phela uzoyena njengoba enengane nje. Uzokhulisa ingane bese ehamba esikoleni. Mina ngikwazi ukufundisa nginezingane. Yeah. Nangempela ke. Kwabanjalo. Uma ngifika kadadewethu ngilethe isaka le rice umlungu yanginika u50 kg le rice. Bese ngifune enye imoto ngoba ungikuye semsebenzini. Ngifune enye imoto ngiqashe omunye ubaba wasemthwaleni azongilethela leli rice la ekhaya. Ngalo la ngangiphethe ipikili nopen. Mangifika la ekhaya athi udadewethu uke lapha entombi yakho uthi iphi. Ngithi iphi. Athi bona hayi kaMzolini phakamise ugugu ingane yakhe. Ithi bo uphakamise iduku ukuthi nasihamba sesikoleni babefunde makuthi ahayi late. Ngabo 3 ngazi ngena kanjani. Okay. Wathi buki phakamise iduku ithi iyasiphaphazela emzini ka la izela imithele khona. Hayi ngithi mina yabona ke uzishuzele yena indlela azihamba. Mina ngeke ngisebenze ebhumini yobe ngibuye ngizo ilesana nazi. Okay. Umuntu ongafunanga ukuya esikoleni phela angiqhubeki ngoba anginayo imali. Okay. Right ke. Kwadlula ke lapho. Wakhishwa uphindi kwenziwa yonke into emva kwaloko ngoba phela ngifune enze izinto zaziphelele. Zaphelele. Ungidwe senengoli ngaso sikhathi niwethwele izango. Siza kwami iphinde ihambisa. Yeah. Mama wakho. Right. Lo mina thola ngikwazi ngokudadewethu ukuthi asizwani
Wayengitshena namhlanje ukuthi asizwane bengingazi ukuthi yini indaba. Okay. Right. Wafuna le ndawo engezathu kwami eyayisele mina ngibekwa ngaphezulu. Wayifunele udadewethu. Yeah. Wafuna leyo ndawo. Kwathi ufuna le ndawo. Ithe mase ikhokhelwa ngakhipha imali ngabalekelela mina. Ukuthi ngiyanilekelela kabawo endaweni yakho. Sibizana ngokaba uthi. Yeah. Wahamba ugogo wathi wakho into ewenziwa kuwo. Ngakhipha 500 ngathi ngeke phela uzithengele imbuzi kuwo. Kufanele uhambise le mali ubanike kaMsimanga uthi akakuthengele into ethize. Yeah. Ayikho mina engingazange ngiyenze kubona. Okay. Ngiyaqala mina. Okay. Okhulunywayo. Okay. Yena akasho ukuthi asizwani ngoba yini ngoba kukhona into angakayisho ukuthi yini indaba sithanda ungabukani kahle siyazwana ayidasibukani hayi ukuthi anasizwani inkinga sihlangene phezulu njengamadayimithi. Okay. Bayazi bona ukuthi intone eyenza kube njalo. Okay. Akaphume nje abeke wenze kahle yabuka ke la wenze kahle ngoba mina iqiniso ngilifuna njengoba linjalo. Okay. Ngiyabonga kakhulu uyibeke yezwakala. Sengizodlulela kugogo bese ngidlulela nakumalume ngombuzo ofanayo ngoba ngishilo ngathi umbuzo angizokubuza umuntu oyedwa kuphela kodwa ngizobuza kuwo wonke umuntu. Ingabe gogo kukhona yini phakathi kwegazi lakho elikhona njengamanje wanyatheleka khona walimala wasuthula naso leso silonda wangabuya nalowo muntu okunyathelile ukuzocela uxolo? Ngibonga ngoba kuze kwala kwathi umuntu ozoxazulula. Yeah. Udadewethu ngiyamuzwa nemesho wezimali angizazi nemali 500. Okay. La lento indala ave kuya namhlanje. Ngiyabona ukuthi iyaqhubeka. Okay. Lento ake ngiyithathe la ekutheni ngithe mina ake ngiyithathe la ngane nongabe ngisayithatha lapha ya. Yeah. Ngithatha ukuthi mina ngila kule ndawo ngigulela. Uqinisile yonke neyishoyo ukuthi yini ngamfunela indawo. Ngigulelwe mina ingane. Yathi mase igula kakhulu ngahamba ngaya kuyena ngathi dadewethu ngiyesaba manje ukulala ngedwa endlini. Yeah. Wathi hayi hamba ngeke kube khona lutho ngizovula iwindi. Egula esequleka aphinda avuke. Aphinda aquleke aphinda avuke. Yeah. Ngathi nawo uthini lo muntu ngathula ngayibekezelela lento ngathi kodwa ayidlule ngani ngoba ngiumuntu ongafuni ukuthi into ngiyibambe. Okay. Ngoba nalokho kokuqala ngathi ngiganile kulethwa amatshali wehlala kamakhelwa wehlala kamunye ubhuti ingane mangabe kuthathwa inyama kuthiwa ngoba nakho akezanga akuthathwe le nyama nengubo azange zayimbathe le ngubo yabona. Okay. Manje kade ekhiphe indodana yena. Yeah. Azange zangitshela lutho. Yahamba ocela kodwa sakhelene kanje Ngakhuluma iphutha. Ngoba sakhelene kanje wathi ngeke azangitshele ngoba mina ngaganisa ingane kwagana kwafika abakhongi bezolukhuza bezocela lapha ekhaya ngizange ngimtshele ngamtshela ngolesihlanu kwase naye wafika ngolesihlanu ntambama ngithi kwangobhayi wafika zonke kusasa khishwa abakhongi umondli yocela naye wathi mina ngiyezwa awini pho ungangitsheli wathi ngitshengisa ukuthi nawe wangitshela ntambama ngizange ngitshele ntambama. Umuntu wahamba kwahamba ugoqobo lwakhe uma wengane. Yeah. Wahamba uma wengane wayakhona. Yeah. Ngayibuka le ndawo ngathi lento ikhona inkinga ikhona lana. Ngathula
ngathi kodwa akudlule ngoba sisonto ndawonye nami naye Yeah. ndawonye sisenkonzweni eyodwa Yeah. nami naye ngabe sengiyathula ngathi cha ngoba ngumuntu okwaziyo ukudlulisa ake ngidlulise angifuni kube khona isilonda Yeah. engiyabona manje kufanele lento ibhodleke iphele ngoba lento iyakude iye inganeni Yeah. Yeah. kumanje nake bekhona izingane bezivakashile Yeah. ngizwa nje wathiwa sixoshiwe phezulu hawu sixoshiwe phezulu yini njengoba sixoshiwe phezulu kuthiwa singayi phezulu awu ngahlalani la nani niloni ndiza niyaphezulu ndiza uzonixosha ngempela okwenkukhu ngempela-ke okwenkukhu wathe uyatshala ngiyakwazi-ke ukuthi uma setshala vele akayithandi inkukhu kodwa ngalolu hlobo olwenzekile kulo nyaka lingenze nami ngathuka Kwenzakaleni kulo nyaka ma? kulo nyaka ubengafuni ngisho neyodwa nezalile kwakhe beyixoxa angimemeza athi woze uyithathe ubaba Yeah. kathi mina hawu kwenzakalani enganeni yakwethu hhayi ngathula kumanje khona engafuni nje ihlala kwakhe ayifuni ukuza kwami inkukhu Yeah. ilala la kwakhe ibuye-ke buza nje kuphela. Okay. ibuye izela ezansi ngathula ngabona iningi into engiqimbela nayo konke lokho kuya enhliziyweni Yeah. kodwa ngizama ukuthi ngipholise Yeah. mina nami abengaze safike idadewethu ahlale nje endlini Nixoxe nje. sixoxe nje njengomuntu owudadewethu Yeah. udadewethu Yeah. sixoxe nje siphethe asukuma ahambe nami ngisukume ngami mina kodwa kwakhe ngiyaya Okay. ngiyaya ngani ngoba ngilalele uma ngabe kushumayelwa lapho ukuthi kuthekani ngiyaya Okay. ngifike ngihlale ngikhulume into engiyikhulumayo ngifune engikufunayo anginike futhi Yeah. ngiphume ngihambe ngiye kwami kodwa kwami ngitshela ukuthi uyahlala mhlambe angazi ngeke ngisho ukuthi ngathi wagcina nini Okay. loo nto yazi iyinto eyinkinga Yeah. Yeah. iyinkinga kabi nje-ke leyo nto-ke nje enhliziyweni yami Okay. Uyezwakala. Umzwile ukugona yezibekela wesayidi lakhe wasuthi nombuzo ofisa ukubuza. Sengicela ukubuza-ke before ngivulele kumalume. Uyabuka-ke yonke into ekhulumayo. Ingane ngiyixusha yami. Kakhulu kwakhulumayo ngathi le ngane azihlupha le ephuma igama lakhe. Ngathi ngihlala ngalolu suku ngizoyixosha-ke mina ekugcineni. Sikhuluma naye sobabili. Nangempela ngangena la exosha. Intombi ehlala ebusuku iyongizama. Ngoba khona abafana endle. Izonzama. Ayihambe ngoba isebusuku manje. Ngaze ngayitshela ngathi hamba ungezi. Uthe udadewethu uyahamba lebusuku. Uzohlala. Okay. Ngakuxatshela nginalutho. Ikhona into abayigqinile. Nanivumelene naye nanikhuluma naye. Yebo. Okay. Ikhona into abayigqibile ofuna bayibeke la ngoba iphatha bona bobathathu. Okay. Abayikhiphe bona yabona ubele ngathi ngizobiza nyova ekhulunywayo. Yeah. Akamthenanga lo uyamazi ke uyiqinile uyakwazi vele. Akucalwe lapha emuva. Into engabe siyikhuluma la endlini. Yinto engabe yenzeke kwamangalelwana kwenziwa yonke into. Okay. Uyangizwa? Angithi ngoba ngifuna ukuyisa ngawani ngifuna sigcine sifikile lapho. Ngifuna ukuthi Kodwa phela beyikhipele bona ngoba bayayazi lento kuyiyo angisho anginqamuleli ukuthi abangeni kodwa ingqikithi yalento efihlwayo manje ngoba kukhulunywe ungekho kodwa ngeke ngibaphikisa nginandaba ngoba lokho abakwenza benza sicindezeleke mo. Okay. Uyayizwa lona abakhulume. Alright. Sidlulela kuwe malume hayi ngoba ngidlula kanje ukuthi ngishiya naye imibuzo ngizobuya nayo kodwa ngenzela ukuthi kungamuntu angazizwe ngathi ngiyangihila sesikuwe ke umuntu omdala malume sebeyibekele nabo odadweni imibuzo nebengubuzile sengiyobuza kuwe ingabe kukhona yini onolwazi lwakho wena okwakunyathela okwenziwa wodadewenu
phambilini noma ophila nakho kuyisilonda wangabe sababuya lowo muntu okuwuye okuzwisa ubuhlungu wazothi uyaxolisa? Lengilula kubonke nje ngibeka ngifubane umuntu osephutheni kahle kahle wendadethu ukuqinile umshana ngandobhala ngathi inyama Idadethu ziningi ngitazenzana nje ngimile ngimdala phela ngoba mina sengikhona. Okay. Umshana dadewethu umshana kade yophela ngikhona ngazi ukuthi. Okay. Wahamba ubhala ushada asimazi washada sona. Okay. Amkhona yedwa kamqadi umazi ongangiphakazela uyabathi washada. Okay. Ayizwa lo. Yeah. Mina kubantu besikhe ngiyaxosa uphulule kubantu besilisa sebesele ekhaya wena umdala ukhona umuntu osemala okay into seduze ngini okay useduze wena okay qhubeka kushuthi ke kwaze ngilapho ubulatheli nalekho noyedwa manifakazelwa kwamqadi ukuthi wayekhona isikhathi yobhala right ke loba ngizake kusiphathe ngangiphathanga kahle mina ngoba sasikhona ngikaze ngizwe ukuthi sona okay right sangangena ukuthi ngoba vela abasekho baba akho umuntu yena ngishayela umthetho wakhe yeah waphinda dadewethu ngithenge kwabula iqhudila amahlala ingane yakhe wayibula ngikho ngangangitshena nangu dadewethu ngwathi hayi dadewethu sekula iqhudila ngayithula ngizangibuza yeah usidadewethu menzi into bakhalanga lezi ngikhona kade hlala imbuzo ezokho manje kuloku lo December azange okay yabona udadewethu into omeyenza uzenzela yedwa akasitsheni thina njengomndeni okay angifuni ukufihla lo okay akasitsheni even ngisho ingane zakhe akazithathi njengengane usayida nezingane uphinda kamfundi alright ngoba uphiki bazi boyicaleni naye zondwa nje mina udadewethu ngasuke ngamela nje siya icaleni emangane loyibona akasho yena ukuthi ngecala elengafanele sihlalele phansi ngikhona siwumndeni sikhulume liphele kodwa wathatha ukhiphelapi ngaphandle engazange siqoqe akukho mningi engabona okay nokancane yeah ngiyaphela la alright uyiqiniso yini uma ukuthi wahlaba iqhude lamalumu ungamtshelanga okuyinto othi uyiqala yangiphatha kabi sengibuya nemibuzo before sidlulele kokunye kuyiqiniso lalela akunomqiniso lena okay inkulu ihlala kwami yeah uma ihlala kwami amakhude awodwa ngithi izazala inkukhu ezifanayo okay uma izala inkukhu ezifanayo ngiyasho ngithi mfowethu akulona lasezansi lekhude elala ekhaya okay thina ke asivamisile ukuyidla lanenkukhu right ngizinika abantu ngengibaphe mina abantu inkukhu bese ngithi mina angikhulumi nodadewethu ngithi yazi sekuduka amaqhude azabe emabili khona elalibe kandawo limnyama lapho wathi udadewethu mhlambe labantu amaphaka lapha ezansi hayi ke kudlule lapho vela nginandaba nenkukhu kuphinde kulahlekele bese ngithi naye mkhulu ngisho umndeni ngiyalibamba leli qhude ngiyalibulala ngoba nangu nodadewethu nomfowethu etulahlekelwe yiqhude manje ayafana lokho engizwa yabona la alikaphulile futhi anikho into enizoyenza okay ayikho uzoyenza mina ngiyazi ngizoyenza lento ezoyenzeka sizokunpack lokho kumele si-unpack namhlanje okay uyayiphika umama yeqhude uthi lalifana neqhude lakho bese sibuya kuleyo ukuthi isizathu siphi mama esenza ukuthi uma kunezinto zenzayo ungabatshela abafowethu uyazi mina ingane engayithumela ihambisa incwadi yona kadadewethu ngathi ngifuna kuhambe incwadi ngoba udadewethu uthi hawu awusangibizi ngathi nawo wasekhaya nje lapha hayi ke kuhlukile phela ikamyeza ngalane ke kangidingana bese ngakhipha incwadi yayihambisa izingane incwadi lo engikukaba wahlala lapha uyafika ephuma lapho incwadi mangiyisekudadewethu ayiveni iyekena ngoba akezi mina kwehla kwami adlule lapha ayihambela kanjani ngingasasiza bese ngibuyela lapha emuva ngithi khonto eyenzeka kwaze ngomangalelwa ingako ngoba bobabili babesayidana ngane okay yayizwa sizofuna isholo yena ukuthi yini le yenzeka
yazi basayida naye. Okay ke. So uzwile sisipiki imibuzo ngibabuzile wona abantu abadala bayiphendulela phambi kwakho. Sebeshilo ngendlela abasho ngayo ezintweni ezibalimazayo omunye komunye noma okunye ukuba ngathi akusiyo la ndlela. Kodwa umama unalento yokuthi ikhona into eyenzeka kuze kube nje namhlanje. Okuyinto ke athi yena ufisa kube yinini enisho ukuthi yaziwa yibo bathathu. Bona bobathathu bayayazi. Okusho ukuthi into ebangwayo la thi uyaziwa yini nobathathu. Njengoba noStetelede engayazi lento ekuyiyo enayenza nina nobathathu eyenza umama azizwe ngalendlela ayizizwa ngayo namhlanje noma eyamphatha kabi. Sengicela nisaziseni ngoba phela sho ukuthi khona lento eyisigaxa okumele singene kuyona ukuze sizokwazi ukulungiseka lekudlelwane benu. Ngeke kuze kulungiseke uma lesi sigaxa singaphumeli. Yeah. Ngezwe kakhulu sesisteteleko ngiphinde futhi ngiqolise ukuthi ngibahlanganise kanje. Okay. Kodwa mangase kuthiwa ngelinye ilanga ngibabone bexolelene bangamisene njengey'ngane zandawonye ngikajabula. Okay. Into eyenzeka la sesisteteleko ngizama uku-unpack-a isigazazi lesi esenzeka. Into eyenzeka la kwafika okay kumasu 4. Okay. Njoba so4 umfowethu omdala yimina umfowethu ongilamayo lo kade lethu umama nje bese kumagcina wasekhaya. Okay. Wafika umagcina wasekhaya. Ngibalekela ukubiza amagama kodwa ngazi ulathi uzoyibiza ngomagcina uyibize ngobani izolungile. Wafika umagcina wasekhaya. Wathi sisi ngihambile noma saya kumuntu obonayo ngoba efuna ukungimiselela igobonga. Noma ngoba isikhathi seside mhlawumbe okunye ngizonga kubeki exactly kodwa ngoba efuna ukungimiselela igobonga izinto zami azihambi kahle. Okay. Masifika okay ngoba sekukanje ngizomane ngiyibeke ngithi dala. Vele yona into esifunayo ukuze bezolapheka abantu. Ngokusho kadadewethu. Yeah. Masifika lapha wathi lo muntu kudingeka ubaba ongizalayo. Okay. Ubaba ongizalayo sewashona uhambe ngifuna. Okay. Ngizokwenza ngamabomu ngizokhuluma nje nawe straight sisistitile ngoba ngibalekile ukuthi siphazamisane. Okay. Uhamba engifuna ubaba ongizalayo. Yeah. Ngithi mina ubaba ukhona nje. Okay. Mina ubaba ukhona ubaba ngizocela ukusebenzisa ukumbiza ngosibara. Okay. Ngoba isikhathi sengisibizwa ngosibara. Ngithi uma bukhona nje kusho usibara. Mina usibara ngikhuleleke na uma ufike empilweni ama nginga 2 years. Yena babe ngimazi usibara right. Athi usisi omncane lutho sasihamba naye ukhulu. Yeah. Hayi kanjalo lento. Futhi nami senginokuthi mangise ndaweni ethize esho la kuganele khona umama. Yeah. Senginokuthi abantu babe nokunginyuka kukhulunywe kuthiwa siyambona lo intombazane vele uzogana sesidabukela lo owumfana. Awu na khona into kanje athi yena ngithi mina ngiyayishwama into kanje. Yeah. Ngithatha ifoni isikhathi esiningi ifoni ngiyayithanda nje ukusebenzisa ifoni isikhathi esiningi. Into ngiyavila ukuhamba ngithanda ifoni. Ngithatha ifoni ngifonela umfowethu omdala. Okay. Mangifonela umfowethu omdala ngithi mfowethu kunendaba efika nosisi ekanje. Yes. Ngichaze. Ukhona nosisi wami la. Yeah. Sinaye. Ngichaze. Umfowethu ngaleso sikhathi wesadla urafu nesho wengadaki wephusile. Yeah. Athi hayi yabona manje uma uthi ukhuluma lento kuzodala ukukhuluma lento into enokukhuluma nje mina ngiyifuna nje into ezinokukhuluma. Kodwa ayisobuye sikhulume. Yeah. Alright. Sivala ucingo. Sibe nethemba lokuthi sizobuye sikhulume. Yeah. Uphele kanjalo kwangaleyo nsuku. Abuye usisi wami omncane. Aphinde kumina futhi. Yeah. Athi yazi sengithe ngiyahamba emall ngahlangana nengane ethe ngicela ungasisho isibongo. Okay. Ethe yakasibanibani and le ngane kade babesho ukuthi ngifana nayo. Lo ngane bagcina sebechatha bekhuluma nayo. Yeah. Ngokuthi owakwethu funele lento ayidinga njengomuntu wakwethu angimlekelele ukuthi ayithole. Okay. Hayi ngihlanganisa u1 no1 ngithi no lento kufanele ngiyithole. Noma ngangithatha inyawini yakhe kodwa ngizoyithola. Yeah. Hayi ngihlanganisa uplan
ngihlale ngithule ngicabange ngibuka iminyaka yokuthi batholakala nini. Mangibuka iminyaka bese ngifuna umuntu owayeseduze nokhulu ngaleso sikhathi. Ngicabanga ukuthi ukhulu namhlanje uzogcine azi ukuthi uba wangitshena ngoba icala sekuthwele ugogo. Okay. Lokuthi uyena ugogo wangitshena. Namhlanje uzogcine azi ukuthi ubani wangitshena. Okay. Ngimthole lo muntu. Mefika mangimthola lo muntu angitshena aze angichazele ngisho umuzi. Athi ngoba usula manje uhambe kanje ngihambe futhi ngifike kulo muzi. Mangifika ngifike ngibingelele ngizichaze. Ngisho ngithi kunesimo esikanje sezingane kanje. Bamvume futhi. Bavume futhi ukuthi uma bayamazi. Bathi uma wakho ngathi uyikhalashana. Wejala ukufika kwezalale lapha ngoba bebexabana nomakoti lezo itori nje enjalo. Okay, it's fine. Ngibuye ngimxoxisise sisekuhambe mina ngedwa ngesimo sokuthi imali Ibingekho. yena. Kodwa lapha ya ngifike kwahambisana nje. Ngim-unpackele ukuthi ngambe kanjani. Bese benza bobabili iplan yokuthi sifuna ukuhamba siyokubona lapha benomfowethu. Ngoba umfowethu naye iwari yakhe kwaukuthi uphuphunyelwa yizo. Sicathi unezingane eziwu7 ezahlulayo. Manje no6 eziwu7. Naye wena leyo wari ukuthi akuhlali ingane. Ziyadlula ingane. Nokunye njengezimo zomsebenzi nokunye. Bese ngithi mina okay mina anginankinga ukuthi ngihambe. Egcineni kosuku abakithi babe nenkinga fanele ngingenelele. Anginankinga ukuthi sami alenze umfowethu lo ngilamayo iplan. Athi mina ngizotshontsha imoto. Ngithi mina okay ngizofaka upetrol. Sahamba futhi soba u3 saya khona. Sathi masifika lapha ya benza iDNA yesiZulu. Hayi base bethi izingane nizobuya nini na? Wena mfana vele ngeke uzuzithola izingane. Washo nje kanje wababa. Wathi vele ngeke khona into efanele wenzelwe yona andubuthola izingane. Sabuya nalokho. Sahlala la. Akazi umama ngaleso. Akazi umama semhambe ngemuva. Okay. Yebo, senze okukhulu nje ungathembeki lokho ngizokuvuma. Akazi umama ngaleso sikhathi. Alright. Ubona zonke izinto ziright. Alright. Okay. Sibuye sihlale nayo lento. Ukuhlala kwethu ukuthi uzotshelwa kanjani? Yebo. Ngoba zikhona izinto siseke besizama before sithi sibuzekele ubone ukuthi sokuhlaza somubi soyingane embi. For example nje. Okay, ake ngiqedele ngizobuye ngihlehle kancane. Sihlale. Kuthi ngelinye ilanga kugula ingane yami leno 10 years. I-admit esibhedlela. My admit esibhedlela kungabi khona umuntu oyayo ngingedwa. Okay, ngiyakunderstand ukuthi wena mawusiza abantu vele usizakala. Kodwa kwangiphatha abhlungu igama elafika ukuthi uthe uma ngingayinto esibhedlela. I was like ngigulelwa ingane. Ungayimuntu vele ngiyabona ukuthi akuyimuntu kume mina nobaba wayo. Uyabona into ezokuthinta inhliziyo kanti vele unendaba engabe uyayikhuluma nalomuntu. Mistakenly ngamsendela imessage. Imessage yathi kubhlungu ukuthi ngingabona abantu bekhuluma ngawe. Noma ngingasizukwazi ukuthi ngangimise kanjani like exactly. Ngingane yakho abantu bakhuluma ngawe kunemfihlo kodwa kubhlungu ukuthi mina nginganakho ngizwe abantu bekhuluma ngawe bla kodwa icopy yayo ngizokunika ngoba ngayiprinta ngayilaminate. Okay. Yes, ngizokunika icopy yayo. Ngithi mangimsendela lo message bese ngimsendela futhi esibili ngithi indaba angazi omalume kwakhona istory somalume ngisasikhumbula ukuthi kuzokwenzekala nomalume noma kuzofika omalume noma sasoya kamalume ngazi. Indaba omalume noma ungayiyeka ngoba ngesikhathi ngikubuza indaba yamalume bengifuna ukubona kahle ngempela ukuthi baqinisile yini babethi ungayi ingane yami esibhedlela sengimane ngabona. Ngisendele lo message ihamba. Mangisendele lo message ngibuye emsebenzini ngiyapheka. Mangipheka khona ubaba ingane yami. Uhleli la uhlala isingane. Right. Ngiyaphaka. Ngithi ngimlethele ukudla. Ubhuti wami ongilamayo. Welimele izandla zombili ngaleso sikhathi. Wephuka izandla zombili efaka ukhonkolo ngala nangala. Right. Ngithi ngihambisa ukudla ngifike ngikubaya nje ukudla ngibuyele ngala ekhishini.
Mangibuye la ekitchen ngiyaphaka. Mangiphaka angena ubhuti wami omdala, angena ubhuti wami omlamane. Bangene ngithatha izihlalo lesi ngibabekele lapha. Yeah. Angibabele lapha athi ubhuti wami futhi ababingelelanga. Yindaba onuphathisa uma ngoshukela. Kithi mina uma ngiphathisa ngoshukela. Yeah. Athi yini lento oyikhulume lapha ekhaya ngithi ekhaya ngazi ngize ngiyini ekhaya. Wena usend imessage yafunda usibanibani ngengilisha igama lakhe kodwa intombazana yakamakhelwane. Okay. Yafunda usibanibani lo message uma iniphathe kabi ngithi mina uyazi ukuthi yini into ebeyidala ukuthi ngisend imessage. Ingoba uma ubezoyibona yedwa eceleni imessage anyuke eze kumina athi hawu mhlambe lento oyishoyo awungixoxela ke sixoxe ngimdala nami sengiyayazi impilo. Ake sixoxe eceleni. Udecide ukuthi ayithatha ayifundise ingane ibe sizwa wonke umuntu ukwenza kanjani. Athi inkinga yakho wena ingoba ususebenza usubona ukuthi usiphethe uba futhi lo hlelo uhlala nendoda useyakhomba ke manje uhlala nendoda lekhaya awusitshela ukuthi uhlala nendoda le ndoda ayisebenzi idla wena ngithi mina yibokuboka la ndoda abangcono kabi angikhumbula ukuthi uyadinga ukusebenza ingoba ususebenza kahle ngithi mina lalela umuzi wami umuzi wami wangihlukumeza kini ungishaya ngibaleka ngoshona kokhanyasi ajike uma wakhe side wena umuzi wami ukuthi kuhlala abantu la ngasiphi isikhathi uyi responsibility yami lo muntu angimazi wasuka nini lapha azongishaya lapho ngifaka amasokisi kwakunetha ngalelo langa ama-tiles awabambeleli kumasokisi noma ithi ngiyabambelela ngiyashibilika wangishaya wahlehla umhlathi ngathi i-x-ray ngisenayo ngale wangishaya umhlathi wahlehla right ngibona ukuthi kunomuntu wasemzini nomuntu la ukwenza ukuthula ngoba nengane siyakhala ukwenza ukuthula angiphumi ngihambe nabo umfowethu uyasilamula nje besilamula vele kwawena ufaka okhonkolo okay it's fine angihambe ngashiya njalo ngathatha ifoni yami ngahamba on the way ngafonela amaphoyisa ngahamba afika amaphoyisa phesheya ngayikhuluma njengoba ngiyibeka sisesteteleni kodwa engikutholayo umuntu owafika nestory akanacala angakafika enduneni ngiyeza akanacala umuntu ofika nestory akana icala selibuye ngami umuntu ofikile weza la ekhaya weza kuwo umuntu weza kumina ozoqala istory ukuthi le ndaba ifike noba ifike nosisi omncane indaba umuntu ozongishaya akekho wrong sisesteteleni umuntu wrong yimi okay ngihambe ngivuka ngakusasa ngesibhedlela afike udokotela ngicheck-a angi-advise udokotela ukuthi angihambe ngenkantolo ngiyokwenza i-protection order hambe nangempela ngenkantolo ngencwadi yadokotela nesithombe sa-x-ray ngiyokwenza i-protection order kusho ukuthi ngalesi khathi usise ngibhalisa yabo siyaxoxa mina-ke ngilo muntu odinwa manje adlulise masixoxa-ke nosisi sixoxa nosisi athi usisi uyazi ukuthi umfowenu ukuthi angaboshwa ngempela sikhuluma ukuthi mina anginaso isifiso sokuthi aboshwe athi kodwa ngosuku ukuthi fanele uye enkantolo bafike lisha usuku sihambe senkantolo uzongibuza la ngishiya khona ngoba ngizama ukuyisummarize lusha usuku sihambe senkantolo masiye enkantolo kuningi okwakwenzeka endleleni senkantolo ngoba imoto yajika kathathu yayingise enkantolo la eMbombo yajika kathathu endleleni sishiyeke lo masifika lapha enkantolo shaya isikhathi sami ngeke ngikhulume nommeli wami sangena ukuqala yes cause naye ngamchazela athi angikwazi ukudedela umfowethu waboshwa akathole leso sijezi sincane kodwa angikwazi ukumdedela ukuthi aboshwe yena impela ngiyamsaba ngoba uqala ukungishaya ngiseyingane hayi manje ngisho endaweni abantu bayazi hayi manje kodwa angikwazi ukuthi aboshwe okay athi uyangena ukhuluku bamkhiphe kuthiwa ufuneke wena la ngempela ke ngokwenkantolo kunjalo ikhulunywe ke indaba ngenzela i-protection order ngihlale ke lekhaya ne-protection order sambe somsayinisa safika ebusuku namaphoyisa sihamba somsayinisa nalapho kwasuka umsindo kwathiwa sengiqala ukukhuluma ngifika namaphoyisa ebusuku wara okay wagcina sayinile kodwa sabuya kwanika icopy yakhe ngabuya necopy yami sahlala kanjalo ngithe ngiphuma ngomgqibelo ekseni ngemsebenzini ngahlangana nephoyisa la ubaba sewadlula emhlabeni walapha phesheya wathi Phoyisa lenkosi wathi ngizokucela uyabizwa enduneni baba uMsomi mina nenduna wathi yena uyabiza enduneni ngicabanga ukuthi mhlambe indaba yendawo kodwa kade yadlula nje indaba yendawo
Bakumthamo sengenzeni. Athi hayi. Ngiqale ngithi ngivulelwe ubani icala enduneni. Athi akufanele ngikutshene kodwa uvulelwe abazali bakho. Hawu. Okay, hayi kulungile ngiya nini? Anginiki date. Kithi mina hayi athi ingane yami lento mina ngiyayibona ukuthi into omndeni kodwa ke awuhambi enduneni. Ngihambe. Shaya usuku sambe senduneni. Yeah. Khulunywe nje lokho khulunywayo okungatheni. Engikunothisa kukho konke. Umuntu wafika nendaba. Ayisakhuluma indaba yakhe. Okay. Yes. Ngiphi leli cala uvulelwe lona enduneni lifakiwe wenzeni? Yabona ke lapho ke sisistedele ukuze kube namhlanje. Ukuthi angazi noma ngithuka umzali noma ngenzeni. Noma ilo collection engwenzile ukuthi ngiveze le information. Yeah. Iyagcina ingangiveleli kahle. Okay. Right. Ikhulunywa bangibuza ukuthi njengoba ngichaza. Yeah. Lava sakhuluma ukuthi nalento eyangidina ukuthi nithathe imoto kaSibara nambi indlela zenza ukhohlakala. Kodwa akaquestion umuntu wafika nendaba kumina. Ngiyamveza akaquestion. Umfowethu sahamba naye siya lapho akaquestion. Umuntu ekuthiwa uyena wangitshela indaba ugogo. Ongazi lutho namhla. Ugogo naye mangithi ngoba emveni kwamfowethu ngaya gogo. Wathi ugogo naye nami ufikile nalowo ndaba. Ngizozenza indaba zabantu ngoba ngwaye leyo minyaka ngangingahlalishe ekhaya. Yeah. Ngangimfakazela ke mina ugogo ngiqala ukumazi kahle sengihlala la eThekwini. Bengingamazi emakhaya. Yeah. Right ke ikhulunywe inqanyulo ngalolo langa. Iphinde ikhulunywe kwesibili inqanyulo khona umgqibeleyo okhulunywa ngawo. Ngafonela ugogo, makulo mgqibelo angiyanga ngazi ukuthi angiyanga ngani. Ngangaya kulo mgqibelo. Kanti induna ishonile. Angani noma ishone kulo mgqibelo noma ishone ensukwini. Yeah. Right. Ngithe nje ensukwini ngibona icala nami sekuthulile. Ngithe ensukwini ngihamba ngahlangana nomama lapha. Yeah. Athi lo mama azokhohlakala wephini kanje. Kithi mina hayibonke ngenzeni. Yeah. Vele nginalento ethi ngihanjiswe induna vele ukuzethemba kwami akukho. Yeah. Kithi mina hayibonke ngenzeni. Athi wayibulala impela nje induna. Hawu. Kithi mina ngibulala induna. Athi induna bengihambe icala nayo ibulawo wena. Kithi mina hayibo. Induna esibongo sikababu wami. Ekhaya kufike kube isekhaya kube insimi kube ikanduna la. Owakithi inoba ngingambulalela nobaba wami. Ngimbulalela icanti ezodlula. Waqhamuka itekisi ngangena etekisini. Ngahlala ngayithulela. Wahamba kwadlula isikhathi wafika omunye baba ngale ke manje Nzansi. Akuseyena lo. Yeah. Wafika la ekhaya egcikeni ke. Wathi ngiyafuneka enduneni ngalana ke manje kwenye indoni. Seshintshiwe ke manje indoni. Yes. Ngizozingezama ukuyisummarize. Yeah. Mangifuneka ngale nduneni hayi ngifonela umalume gogo ayibo sengibizwa ngale nduneni ngoba kahle njengoba kuthiwa sihlangene sobathathu ngesikhathi secala abantu ababengisupporta ngifuna ubeqiniso naphambi kwaNkulunkulu ngensuku zokugcina ngiyoba neqiniso nje ugogo nomalume ngoba ngangingedwa kahle. Okay. Uma wefika lapha uSibara indodana yakhe endala umfowethu lomncane wengajwayeleka ukuhamba umagcina. Yeah. Kodwa babefika as ifamily. Okay. Mina ngangingedwa. Abantu ababeze bengisupport laba bobawu2. Okay. Makufikwa lapha ya sifike kukhulunywe kokuqala ngaphumisa umoya. Yeah. Sibuye. Siphinde futhi okwesibili usuku lesinqumo ke lwesibili. Yeah. Masifika kulo suku lwesibili lesinqumo kukhulunywe. Ucaca ukuthi anganoma basanikwa amathuba okukhuluma noma ngeke ngisakhumbula kahle. Asinikwa okay. Ucaca ukuthi sekufika ku final decision esinqumo. Yeah. Mase kufika esinqumweni ke iqaleke induna ithi ukufaka iyali ukuthi imndeni vele iyaxabana kokubuyelane uyayibona lo nto. Hayi ke ibese ke induna ke isithi itshena umfowethu ukuthi axolise. Yebo. Kwaze kwavungazela indle yamadoda antu baxolisa khipha igama elithi ngiyaxolisa. La ngavumi ukuphuma. Ayiphutha. Okay. Ukuthe masevumazela waxolisa ehleli lapha ekhoneni. Hayi ngiyaxolisa ke Phinki.
Okay, it's fine. Kwathiwa nami ngixolisa, nami ngaxolisa. Wase kuthiwa-ke ingane seyixoliseneke. Isinqumo-ke esithathwayo ukuthi ngoba naku phela ingane yonile. Isinqumo-ke esithathwayo-ke nithi isiphi? Wathe uma bangifuna inkomo, bangibiza inkomo njengesidla inhlawulo. Okay. Sengikhulume mina phela ngikhuluma Oh, I think ukuthi lapho ngoba ngeke waqala ungithi. Waqala usibani? Walekelela. Oh yeah. ungayikhuluma into engarongi la ngoba ufihle enye into wena. Ngifihla makhulu ulinde uzothola ithuba. Okay, Ah, kwaqala isibani. Kwaqala usibali kuqala. Okay. Kwathiwa ngithi uthini. Okay. Wathi ucela inkomo. Wathi ucela inkomo. Okay, iphutha lami lelo. Wayicela inkomo, mayicela inkomo yathi induna hawu yazi bengithi into omndeni lona wenza inkukhu nje nithelelana amanzi idlule. Hayibo. Musani ukhuluma into ibadala ukhuluma into engekho. Ngicela ungilinde khuluma. Cha, habe ngizokulinda yabo kukhona ungidi la. Ngabe lento ikhulunywe yinto. Yonke into abayikhulumayo ayikho. Okay, kulungile siqede. Ayikho. Khona ingekho kasiqede. Ayikho. Engekho ile emalana nenkomo. Washiwo la kwathiwa kufanele ahlawule inkomo. Ngisho enkantolo mina isinqumo ngihambe sasuka naye. Yazi mina bengithi bema ngimfana kulungile hayi wamshaya vele. Eziphuthe ukwazi ukuthuka abazali bakho. Right. Mase efika lapha kwathiwa ngihlala eminyango. Ngahlala eminyango bangena. Wangena. Wakhuluma. Uthe bese eselapha eboxini ikhulunywa nama ngazi lime kanjani ngazibonisa. Uma ekhuluma lo akhuluma into engekho yodwa. Ithi madoyibo wena awukhulumi lento ebhalwe lapha ukhuluma enye into istory sakhe asifani. Mfana gibela la ukhuluma into esizoyizwa. Wagibela umfana wayilanda kusuka phansi ukuthi sikhuliswe yilo baba ongidi. Sine lo eneminyaka emibili eneminyaka u4. Sakhuliswa yena saba ngaphansi kwakhe saye esikoleni sikhuliswa uyena lo baba. Namhlanje uma selo baba senezingane. Lengane ayisho ngayibona ikhanga lifana kanjani nongini. Lakhuluma ngayo ngifike ngiciki leyo. Oh, lo mkhonda babe Nayi umkhonda nganyana. ngekho. Ayikho lento eyona lo ningakhuluma kusuka imanje kushona ilanga kulalo owami ngiyamazi. Akhuluma into engekho. Waphela lapho umkhondo wenu yani ulandela ngaleso sikhathi ukuze sibone Kwathiwa ulandela into ekhona noma nilandela into engekho. imali ngifuna ukutshela. Okay. Ngangemnyango mina vele. Mase kuphunywa lapha endlini aphume le top ebuvu. Ngithi mina uphi kwathophiswa yini lana kuyashisa yini. Ibe sithi inkosi lethe intule kwami. Hayi kusho ukuthi into eyikhulunywa ngaphakathi. Adlula ya. Kanti seyifika incwadi ukuthi angaphinda libeke kubo. Yangizwa? Okay. Ufanele wathi umfana sikhuluma nje siyenduneni. Enduneni siyokhulunywa khona. Induna uthiwe asambiso isiqale la. Ngoba idate seyingane. Siye enduneni. Yeah. Induna ke lapha hayi masoya khona enduneni suka lapha. Ibe sithi ene yathi induna ayithi umfana lomdala yathi induna uzohlawula wena thuka abazali bakho. Bakhulisile wafunda manje usuthini usuyabathuka. Right. Yathi lo manje ayikhuluma ngiyazi ayimbala njani. Yathi yona. Hamba uye lapha wena. Uyothatha incwadi ungaphindi ubeke yini. Wena ngoba indlu izokuhlalisa inkomo eyodwa mina ngiyimanje ngizokuhlalisa inkomo ezimbili. Ngihlawule umuzi kaNgidi uthukayo. Ngiphinde ngihlawule uma wakho. Yini lento eyikhuluma ngoma wakho? Uyingane ukhuliswa uyena lena. Sothi ngoba uyasebenza manje usubona ukuthi kufanele bakhahlele na. Mina ngiyakwazi lokho kwakhulunywa. Futhi lento ayikhulumayo bandla kungazi lutho nje obekanjani nani. Ngoba ukhuluma into engangconywa ukhuluma iqiniso. Wazi mina ngingenela ngadinwa ngoba ngibona ukuthi sewuyimini. Kade ngila mina enza imbuzi. Ngipheka utshwala nananga udadewethu sobabili. Kwaze kwayigcineni ngibelethe nayo ingane. Angiyazi lento masithi uyivusa yaphi ngoba phela mina sinyathele wathi ungidi. Pinki angifuni angangeni la ekhaya ingane yami. Lokho akwenzayo ukuthi angayigezi wathi ngeke awugezi umuzi. Engashongo phambi kwenduna. Namba abantu abaziyo. Mina ngikwazi angazi lutho mina. Hey ngingase ngibabaze anti ungasho ungangithini. Ehhe kaba. Hayi cha. Ngoba ubehlala khona vele leya khona engize kimi. Kodwa ke ungidi ngendlela alunge ngayo. Wathe ingane zami lezi. Angicabanga ukuthi ingane yami ekhulele kumina ingangangeni ekhaya. Yeah. Ngalesikhathi ke mina bengiza la ngiyayicela futhi into engiyicelayo kuyena. Lokho ngicabanga kule insuku manje akasangifoneli.
ngize ngathethe enganeni kathi hawu uma uyangifonela nje wenziwa yini angasamfonela uyangifakela i-airtime la efonini ye-100 rand yini indaba manje eyenza angangifoneli mina ngisuka le ekhaya lokho asekwenza manje unginike esinye istory ukuthi kanti lento yayikhulunywa kwathi thina sayinyathela ngoba sibadala ukuthi ayidlule ngoba akana hayi uthanda amandla ngoba wathi ngeke ayenze washo kuyena yayizwa leyo Okay. bavumelana abantu Ngicela ukuqhubeka. Okay. cha ngimaka bawimi ngidlule kule Okay. lento iyangidina ngoba uphingo wami uzalwa yini wena umazi Yeah. intombazane mina ngisegarena eyangifonelayo sisanda kwenzeka leyo yakone into maye wathi usebenza nayo yathi ma yini ungaxoli na le phuthe enzekile na ngathi angikwazi ukuxola into enkulu kangaka eshuwe ingane le ingane zangidami zona sami yayizwa yona Yeah. bafanele phela basho njalo uphinki wakudingakala ukuthi makhona into eyiphutha akhulume nathi sibadala ukwazi ukuphuma ngale ukwazi nokwenza izitori zakhe yangezi Yeah. nawe akakwenza ubuwena yayazi lona Yeah. mina befanele athi khona abantu abezayo bese mina ngibe kuleyo ngqondo lapha dekade kubaluleke kabi kodwa ngishike phansi ngezalo ngoba ingangeni khona abantu abathi bafuna unomfindo zabo abaqondene nayo mina ngazi phela ngoba ngumzali angizeke ngoba phela uzele umuntu neyanga mhlambe khona umuntu wawo ngoba ungenzela ubuqili ukuthi ngizi kanti bengizoza vele ngoba mase kuyena oveza lento bese thina besiphelile lento Yeah. mase kuveza lokukhuluma thina senze njani thina siyibazali fanele siqale phansi sangisoyimangala lento ngoba akushongo umuntu angezi kwami Yeah. kwasho inkantolo yathi abazali bami bangangena emzini wakho umfweni angangena emzini wakho kodwa wena ungangibeki uyinyonga kangani ungaka wathi izokhula le ingane zakho zothi mase zenza kuwena lento yenzayo uyokubona lokho ngangizwa Yeah. ngangingekho ngeminyango kodwa kwasho umfana ukuthi awakhuluma amagama wathi nami ngize ngadabuka sebekhuluma wathi ngize ngadabuka oh Nkosi yami ulenzile iphutha vele kodwa manje umenzani ububa kwethu Yeah. yayizwa leyo nto wathi hamba niye enduneni induna ngifuna ihlawulise inkomo ezibembini itshe naye mina ngingenaphi lapho ngoba phela uyena wenza uyiwe ngani engithuke efonini yabo ifoni le wengithuke wangiqeda efonini yangezwa ukuze basuke beze la nje kwakuyifoni ngithi bukani into ihamba saya enduneni nayo ifoni yafika athi induna ayi isibone wathi ngeke ukhuzwa usekhona namanje wathi ayingangambi ayingangami ifuna inkantolo wathi ambani niye enduneni ayingangambi ukuthi uzothukwa ingane kangaka Okay. Lezwa la. angisho ukuthi ngithini Yeah. bengeke ngize mina ngoba umbhede lo singakhuluma kushaya u5 6 nsina endlini uphinki lo wamzalwa mina ngumkho ngama imini owami akakubophela manje ukuthi wenze ukuthi nokuthi ungazange ngoba ingane yami ngiyayazi Okay, ngingaqedela. Okay, Okay. akade ngiyokulanda ngizocela ngisiphe kumangisaxoxa ukubheka ukuthi khona inkantolo yakusho la uthi angayiphali. Iwona amaphepha asenkantolo lawo. Okokuqala, okwesibili, andobe ngiqedele kuyangithusa ukuthi uma ukhuluma into ekade ingaphakathi ngoba akangena ngisho ukungena inkantolo. Okay. Akangena ngisho ukungena. Okay, it's fine ke kulungile angikho la. Mase kushiwa ukuthi angikhipha inkomo. Induna ibe sithi mina bengithi kuzokhuzwa izinkukhu nje kuthelelwana amanzi. Yeah. izange kusho nje induna musu wethu yabuka lento siyamnyanyisa manje ngoba wenza ubuqili ukhuluma ubuqili bodwa Kulungile. awuyikhuluma umlandeleli yini umlandela Ucela uqede. uzongibukisa la ukuthi mina ngikhuluma wrong Ucela uqede. usuyangidinisa phela manje Ehlisa umoya. Okay. Ingane zakhe Khona lezi mina nemshana wami ngeke udlala ngami lo mina awusho lo ewenduna. wenduna babehambile behamba ngoba esho induna noma ijova. induna bathi yathi lapha masokhulunywa wathi hawu wathi usibali dlawulisa inkomo wabese ithi hayi induna yabona khuluma engakwazi konke ngithi angivane ngiyeke lento ngihambe hayi induna yathi ngizotshela ungini
Ningibizela urabi amanga. Uhlawulisa inkomo ungiphi. Ningabizela amanga mina. Yebo. Yabona manje la ngeke ngizwane ngempela. Ngeke ngizwane. Ngikhulumeni amanga nami. Angithi ukhona Ngeke. Khuluma iqiniso. Nize ngane ngizofuna iqiniso angithi. yebo sifuna lona. Khuluma iqiniso phela. Angithi ingakho ngisho ngithi Ngizokhuluma amanga. ingakho ngisho ngithi ngibuzisisa abantu ababekhona. Kuyiqiniso kangakanani akushoyo nalokhu okushoyo nawe. Khona into ayishoyo. Okay, ikuphi okuyiqiniso ukuze sikwazi phela ukuba nomhlahlandlela. Nisho ukuthi imina manje ngathi Kama wami angithi bathi ungido washo njalo. hayibo uyabona manje sengena ungidi la ngeke aphatheke kahle. Okay, inkomo kwasho Yibongo zakho ngithi uthi wakhulisa izingane. Yibongo zakhe lezi Inkomo yaziwa. Inkomo kwasho induna ukuthi uzohlawula umuzi kangini. Phela kangikhona. Wakugcwela amakhosikazi Ayishonke induna. Ngicela ukuyiqedela kancane le ndaba. Ngicela ubekezele. yabo angibekezeli ngiyahamba Ngicela uyiqedela kancane. ukabizela amanga labantu. Umini uzobukisa ngami la unamanga. Kulungile khulu Unamanga. Vele wawunamanga. Kulungile ke khulu. Kulungile. Kani nikubizela udoti. Nizohlangana ngami. Ningadlula hamba abangani ngithanda. Angalayo. Ukhuluma amanga nje. Yiphi into abayivumayo abayenzayo? angithi Namanje uphika incwadi udadewethu incwadi lehlisa ingane yakhona. Asekho la khulu. Uthe wena ucela ukuzwisisa. Aha. Ngani mbuyisa hlale phansi. Wabuyisoba. kodwa manje Akukho ozombuyisa nani noma ngizozibuza. Ngeke ngizuyi. Ngifuna ukubhadela istory sithole isolution bese Uzoyenza ukuphiliphutha. Kulungile ke. Usebenza la ekhaya kanti ungibophela amancane. Mina ngazi ukuthi kwadlula. Akusophinde kuzwane ngikutshena manje. sewuyenza iqale phansi manje. Yayenze ngiqale phansi ngenjabo. Angithi mina angiyazi bengifisa ukuyizwa kuqala ngaphambi kokuba sikwazi ukuya nomhlahlandlela phambili. Nikhuluma amanga ngathi sonke isikhathi intombazane yakhe ayithole imoto yakwami esibhedlela. Mina lengane ngihlayilo. Namhlanje mina ngithi uralishi. Ayikho lonto. Mina bengifisa Shit. Yobiza ngitshela ungidi leyo. Uthini? Uzositshela Kufanele phela ngoba wena uyazi ukwenzeka. Wakhulu. Ngisheshe. Khulu. Nginqamlela kanjani ngisheshe. Khulu ngiyakucela mina. Hey kanti bengakafiki la ishume khona. Bengifuna ifike la ishile iyakhona. Bengazi ukuthi uma sekufika la kumele avume khona ukuthi ube nephutha. Uyakhumbula ngithenguye abantu abadala baye beyenze lento yokuthi uma sebesolakala ngezinto ezithile abazenzile bese kuba sengathi asibahloniphi noma siyabadelela. Yabona into ayenzayo manje ngamanje siyabaleka asisakwazi ukumkhulumela futhi kakhulu. Ayisekho futhi into enhle sesingayisho. Umama ukukhuluma uyaxuba futhi ufuna ukuzovuna yena ngendlela yakhe. Angeke ngize ngilokhu ngihlaziya kakhulu ngoba wonke umuntu vele uyibonela. Njengamanje useyenza iphenduke impi ngoba nakhe engafuni ifinyelele la okumele ifinyelele khona. Angithi kanjengamanje usezoyobiza isikole sakhe asitshele ukuthi sekwenzakaleni. Ngesikhathi asitshela lesi sikole ukuthi kwenzakaleni Siyeza vele. sizofika la sifuna ukuba. Mhlawumbe sizobona imoto singeziwa manje. Inkinga yami ke iwari yami sithi sihlale sisilinde lesikole singafiki. Bese siyahamba sisala siyafika. Emva kwalokho sizobe sesenze njani ke thina sesingasekho. Wena uzobe usuwenze njani thina sesingasekho. Understand? Ngoba phela manje useyenza ibe indlela ibingeza ukuba yini. Nguye oyicelile leyo ukuthi akuvundululwe lento kuyiye yona.
ngoba engafuna ukuphumela obala ukuthi unankingani nothile wena wathi cha ufuna ukukhulunywe lento okuyiyena yenzayo uma usuyikhuluma usuyisho ayisahlali futhi kahle kuyena usesinika nani ke thina ngoba thina into esizoyenza uma lo wabhude ebuya ezolisa wena sizophoqeleka thina ukuthi asimbophe ukuthi ungowakini sobe sesingasenayo enye into esingayenza ngoba umuntu phela ohlukumeza omunye umuntu uyaboshwa. Sisisiteteleke ungakuphulula uselapho nje. Into engixakayo uma unje njalo ngiluma kuthiwa ngithi ngizama ukuthi ukukhulunywe uma unje njobe ethi nami nginje uma unje okay enkantolo wengangenanga weseli ngaphandle enkantolo kuvalwa ngesicabha ongayizwi into engale ngiyazi njobe kuchazela angazi ukuthi wakuzwa kanjani wakuthathaphi kodwa akuchazayo angikubona mina uphelanga ngisho 10 minutes ngilapha all right it's fine nayi i-protection order njengoba ngithi ngicela uyibuke ngoba nginaloko ukuthi kwathwe enkantolo angingaye ekhaya angikhumbuli ngisho okay it's fine ngiqondile ukuthi sibhekana amaphutha uma uyena otheni othe asisho lesigaxa ngoba kwayiswa nezinduneni mase ngisisho isigaxa akakamuzwa ngisho umuntu okuyena owangitshena engize ngasho kena ngathi ngifisa ukuthi amuzwe angaloke ethi udade wabo uyena owangitshena ngoba ugogo icala lakhe ukuthi kuthiwa uyena owangitshena uzama ukugeza iside lika ngizama ukugeza iside lika gogo ugogo kunina ayithwala izono zami ugogo njengoba ngisho ukuthi ngangifika mina amanzi kuphekiwe kwaphaka kwafakwa amanzi emabhodweni ngangehla ngiyakodla kagogo mina ngizondela manje uyena othi akukhulunywe angisisho isigaxa mase ngisisho futhi okay nginephutha ukuthi kwasho yena kwasho usibara ukuthi ufuna inkomo right ke sebengicorrectile aqhutshwe kangani pho ngize ngiyoqedela yini enza uma wami ukuthi angivimbe ukuthi ngiqedele istory ngoba phela isuka la ngisafuna ukuthi singene ekutheni ukuthi why mina umfowethu angishaye zonke izinsuku umama ukhulumela asikafiki la siya lapho yavele yabambeka and nguyo ifakile le ngoba besizoyithina besingeke sisigcile kakhulu ngoba senake nayidingida before besizodlula kuyona ibingasasidingi ngoba yinto enayidingidayo nina eqaleni bese besodlulela kule kuyiyo ekulimazayo hayi le esenikhulume ngayo nayihlalela nabanye abantu ngoba vele nasenilungisile ngendlela yini bese kumele singene kuyo kodwa yena waphoqelela ukuthi siqale kule singakafiki kule kuyiyona ekuyiyesibizile namhlanje. Yabona manje ngiphethwe ikhanda. Hayi mina nje ngibhubhale kodwa nje anginandaba nendodana anginamnje indaba yani. Yabona umuntu uyalungisa ubani ubone ngathi wona kakhulu. Wena umuntu uyazi. Uyena nje umuntu enenkinga kakhulu. Uyazi into ayenzayo. Uyazi into ayenzayo. Ngeke nomuntu azalungise umuntu. Umama kakade usho ukuthi ukuhlala kwakhe phansi ubezenzisa engathi uyafuna ukukhuluma ubevele engafuni kodwa itulo lokuphunga bengenalo isingibonisa ngaleyo ndlela ukuthi ukuvuma ukuhlala phansi akube ngesinto bevele ifuna useyirealize ngoba ehleli phansi ukuthi kunezinto ezizovundululeka lana ezizovela la angivele ngisheshe ngenze njani ngiphuma. Yebo ngendlela enze ngayo ngoba yabona njengoba unombuzo ukuthi inkomo kwakweyani uyazi ukuthi ngiqala ukurealize manje ukuthi ngagcina ngingazi ukuthi inkomo iyani kusho ukuthi mina ngokubona kwami inkomo le okuyiyo babethi bayifuna kusho ukuthi babethi wena uqambile amanga lokho kwathi ungida phakathi imbuzi nokhipha inkomo wayivuma futhi wathi ukhipha inkomo kwathiwa ungida wazi wabatshena wathi seyihlanganisile akhipha inkomo bangayifika bayikani zangaziki imbuzi eyani ezokhishwa ubaba khona yena ongahlanganisa noma ukuhlanganisa izingane eqala bese kuza le nkomo ke yazi yathi mina hawu yazi bengithi ngithi uzothi nje ngoswana manje yabona lento isingedela stress phezulu isimo kanti bengithi ngizoyilungisa ngoba nayi inkomo abathathu sibathathu thina siyazi makwenzeka belivula icala lenduneni belicela
ngicela mina ungicelele kuyo ukuthi bengicela nami ukulisingatha lelo cala ngoba selidalwe yimi. You say understand noma selidalwe ubukhona bami. Angithi induna zathola isayidi labo lokulungisa ngendlela yabo. Thina besingezile ukuzolungisa amasayidi enduna thina besizofuna ukuthi ukhiphele uma wakho ingonyuluka ngendlela ozizwa ngayo hayi mayelana nodaba lwenduna. Okuyinto kumele ngimcacisele yona ukuthi ibingekho lento mayelana nokuthi nina nduna nathatha siphi isinqumo kwenzakala cha. Lento ibimayelana nokulimala kukaPinki elinyazwa uma wakhe. Ubezifuna ukukhiphela uma wakhe ingonyuluka. Umama wayesethi into eyadala ukuthi kuze kube nje namhlanje uyayazi yena ukuthi yaqalaphi. Kwase kuphoqa ukuthi njengoStetelegu ngoba ezosingatha lolu daba kumele aziswe kuqala ukuthi indaba iqaleni. Yebo. Uthe sizathi indaba usazisa uStetelegu ukuthi iqalephi uma wavuka ngola kwaphuma wahamba. Yagcina ingashokikanga lento okuyiyona obekuziwe ukuthi izokwenzeka. So if kuukuthi ba decide ukuyenduneni ngiyayicela nami isicelo sokuthi ngicela ukuba khona kulelo cala ngoba lidalwe kukhona mina. Futhi ngicela ukuzoyikhulumela mina ukuthi kwenzakaleni size sifike kulolu daba lo namhlanje noma kuze kufike ekuthenini bona beyovula icala futhi. Hayi kezwa la. Ngoba phela sekuzomela ngibabuze bona ukuthi nisho ukuthi ngirong yini mina ngokwenza umsebenzi wami. Ngoba nabangithi babenza umsebenzi wabo njengamaduna. Nami ni wrong yini ngokuthi ngizokwenza umsebenzi wami. Ngizolungisa inhliziyo zabantu. Ngoba mina ngizolungisa inhliziyo zabantu. Nina nanilungisa inkinga ekhona nanidinga ukunilungisa. Naye useze wazobiza mina ukuze ngizolungisa lento esenhlizweni yakhe noma wakhe. Ni wrong yini ngokwenza umsebenzi wami. And asithintanga sisiStetelegu uyena oyifunile. Uyoyifunile wathi angithi wena uyazi ngavuma ngathi yebo mama ngiyazi. Wathi ukuze uyazi ke abakutshele bona ukuthi kuze kube nje kwenzakalani. Bekumele phela ngitshelwe ngoba angiyazi. Ngizoyilungisa kanjani into engayazi ukuthi iqale kanjani. Seyibalekela ke manje useyozenza ivictim ukuthi yingakho ke isikhathi sisebenzisa lo. Simsebenzisela ukuthi uma kufika izinto ezifana nalezi sikwazi ukuyikhulumela noma sikwazi ukusifakazela ukuthi kwenzakala kanjani. Angazi ke ukuthi isinqumo noma isinyathelo sithini ngoba phela alisekho lolu daba engasekho yena. Njengomuntu onenkinga. Nje Manje kwenziwe njani ke masekunje? angithi ke thina asikwazi ukumlandela la khona uzothi siyamhlasela. Isizomele silinde thina uaction wakhe ukuthi uthini. If it means bona bayafuna ukuthi siphinde sihlale phansi then wena uzobusuyasazisa ukuthi sebebuyile bathi bacela kuzohlalwa phansi. Uma ukuthi bayakubiza wena ukuthi uyohlala nabo phansi. Uma ukuthi awufili comfortable ehlaleni nabo phansi singekho thina sekuzomela uphinde usho ukuthi mina njengoba ngikwazi ukuzikhulumela futhi ngifuna ukukhuluma into enobufakazi ngicela ukulanda laba abantu okuyibe ngiqale nabo indaba bebe khona. Thina njengamanje sesolindela uaction wakho ukuthi uthini noma uwenze njani manje ukuze sikwazi ukusebenzela phezulu kwakho. But ngikubona kuwubungozi ukuthi usungakwazi ukuyi-attenda uwedwa singekho thina ngoba wena ubuchazela mina kwasuka umsindo. Ngicabanga ukuthi uyayizwa. Ngiyayizwa. Sengiyibona izophinda ikhandele ezinye izinkulumo ezingesiyili iqiniso ozobe ungasenabo ubufakazi ngoba izobe ingasekho phela ikamera. Angithi ikamera izobe ingasekho. Uyofakazelwa yini wena uma ukuthi uphuma lapho sekuthiwa enkantolo ufike wathi uyobusuthini ke? Njenga nje okusimple lokwenzeke enkantolo. Nayi ibhaliwe protection order. Exactly. Angiyazi incwadi yayibhaliwe ukuthi kuthiwa ngayi mina ekhaya. Ayangiboni nami khona la kodwa kuyakwazi ukuthi kushoko. So ungalindela noma yini ke uma uzodecide ukuziyela wena ngokwakho ungenayo into yokukhulula ngelimi lakho.
Yabona uyaye uthi uyazikhulula kanti uyifaka ubishini mo. Ngicabanga ukuthi kuzophoqa ukuthi siwuthathe nje uhlazo nje sisihlale nayo inje nje ihlazi nje until siza ukuthi kwenzakaleni namhlanje noma bakufonelile bathini noma kwenzakalani bamangala yini enduneni noma bamangali noma kwenzakalani uma futhi ukuthi seliyafika noma iphoyisa lizokufuna ngiyacela ubanikeze nenamba yomsebenzi ukuthi ongcono ngicela bengithide ngangifisi ludingidwe ngingekho nanoma ngabe yiziphi insolo abazokubekela zona njengamanje cela ukuzazi kusuka ekuqaleni kuze kuyofika ekugcineni ngicabanga ukuthi uyamizwa Ngoba ukuthi uyobiza usibari senze njani usibari noma senze yabona angazi angangitheli into ezokwenzeka ukuthi ngizohlaselwa. ilonto engiwaredi ngayo Into ezokwenzeka ke manje singizohlaselwa. iyona nto esingikhathaza kakhulu ngoba ubuyi-punching bag vele kusuke ekuqaleni yalowa muntu Yes. angeke futhi aza kushintshe manje ukuthi angasakwenzi ngoba into ayijwayele ukuyenza and uma sekuthinta uma wakho uzofuna uvela ukuhlangana ngoba phela kuthinta lo mama kuyo umvikelayo Yebo. Kodwa sekunye isimo sengqondo sathana. sasisho njalo uma kubuthi uyafika-ke ngizocela unenzela kanje angithi inkantolo yayithi yangezi la makubuthi uyafika ngicela ungishuthele yena esaza nje esaqala sangena nje umbone noma enokho emnyango ngithatha ifoni yakho umshuthe bese ungipressela ifoni uyibeke ku-record uyibeke phansi umbuzo wodwa ukuthi ngoba inkantolo yathi ungezi la ekhaya namhlanje ubekwa yini angithi leyo nto sesizoyisebenzisa thina as evidence yokuthi ukwazi ukuphula umthetho wenkantolo weza la ekhaya wazi ukuhlasela ngoba ukufika komuntu lapha eminyango ezokwenza into noma ezokuhlukumeza ukukuhlasela yingakho nami sifitele kungakwazi ukuya kubo ngaphandle kwepermission yabo ngiye khona manje ngifise ngiyonqonqoza banganelungelo lokuthi bangangivulela icala ethi ngibahlasele Yo, abana ngaphazo ekhanda mo. Yazi bengithi nje abantu uzothi ngani yakwethu. Ngeke zelo. Ubegqiba vele lonto ukuthi akafuni ukuxolisa. ya Usho nje wathi nje ngibulele qhubu. Usiyaqala. Okwelapha. Namakhuda amabili afanayo. Ngambuza kangani la. Wena wena amabili. Amabili afanayo. Mina lento isifike la engidida khona. Uyabona? Ngandlela kazi kamdlila nayi. Ngifisa ukureverse isikhathi angazi kanjani. Ngifisa ukushintsha ifamily. awukwazi ukuyishintsha sasiyikhethela ukuthi sifuna ukuzalwaphi ukube nathi sasiyikhethela ngabe wonke umuntu uzalwa la afuna ukunonelisa khona inhliziyo yakhe awuyishintshi leyo nto siphila nazo iy'nkinga empilweni ey'fana nalezi futhi ezinye ziwesi ukudlula lezi uma wakho akaze aphike ukuthi wathi kuwe uyibulela induku akaze aze akuphike lo Ayakuphika ukuthi wahlangana nawe emgwaqeni wakubuza ukuthi usuyibulaleleni induku akaze akazi uyakwazi. yabona nje yabona indaba kama inkulu nami mangimtshela ukuthi akazangibize ngumalume ngoba ayikazi akaze futhi azakuphila futhi nalokho ukuthi akusile iqiniso kodwa uqala esezolwa manje ngoba esebona ukuthi kuningi kuyavunda Khona ukufundulula. into engizoyisho ngicela ungenzele lezi zinto nje sesizohamba noma sesizogoqa yonke into ngicela uma ukuthi khona ofikayo owasesayidini lapho ungiligodele yena ungishuthele yena isithombe ngishuthe ngabo ungishuthele yena isithombe and then ungiligodele i-conversation ukuthi thini ukuze kusasa kungashiyo ukuthi uthe ungashoko okwesibili uma kuwukuthi uyazizwa engathithi khona ukuthile abafuna ukukwenza awuphephile sizo-involve ingalo mthetho ngiyazi umndeni wakho uyaxolisa but at the end of the day impilo ibalulekile Lokho nje ngikutshena kwemanje angiphephile. Ngikutshena nje kwemanje angiphephile. Kahle kahle
sisistetelo khona into engiyifihla ngoba ngazi ukuthi umndeni nokuthi ngeke ngimlande umuntu ngithi wena wathi yabo mangithi mina othola ithuba angambulala umuntu ngicela ukukholo lo kodwa mangase kuthiwa siba off the cameras ngingabekela abo so if ngakwazi ukuthi ngisende imessage ngapheli ngisho 10 minutes bezongihlasela la ngisende imessage ngingesimini oyekhona bazohlulwa yini ukufika kwakhe ekhala ngoba njobe ehamba manje le nyembezi zengwenya ikhala uyoyikhala eqhubeka kanti uyazazi yena ukuthi ufihleni ngaphansi kwalezi zinyembezi uyoyikhala eqhubeka bese kuthiwa mina ngimbizile ngambizela ukuzomhlukumeza angithi sekusuka bonke bazongihlasela ingawo ngithi kusukela manje mina ngizibona sengingasaphephile mina bengithi uzohlala phansi ukukhulunywe kuqedwe yabo kodwa ngakutshela King hayi kodwa washo nasho ngamtshela ngathi akulula ngoba uvela abhilite ngolaka Anomthetho asikwazi ngamseki ngani ngoba into eyinkinga ngawe sisiphinki nguwe obuyivumele lento ngizoxolisa ukisho but uwe obuyenza ibe namandla ngaphezulu kwakho ingoba unalento yokuthi abantu banelungelo lokwenza izinto ezimbi kuwe kodwa wena unalo ilungelo lokubajezisa ngezenzo zabo ezimbi abazenza kuwena mina ngisho ngathiwa sizake sisine sodwa manje kuma wami kodwa angikwazi ukuba ipunching bag yomunye umuntu akekho umuntu onelungelo lokuba nebhola nje lingumuntu lokumgenda lo muntu owenzile leso senzo ukuze angaqhubeka sense kusuke kumele asijezele okokuqala lokho okwesibili awukwazi ukuphila nosomandla ehlukumeza lento hlezi igqugquzela kuma relationship khuluma ngabantu abalala embedeni owodwa hlezi sigqugquzela ukuthi ungakuvumeli ukuba isisulu sokushawa suku nosuku ephezulu kwegama lothando understand manje nguwo wenza lo bhutisi ake ngikhulume ngaye ngoba uye phela manje uphenduke uNkulunkulu wakho okumele umsaba nguwo omnika igunya ubhuti wakho ukuthi abe lento ayiyona phezulu kwakho yingoba awumjezisi umuntu onamandla amaningi akahambe yolwa naba namandla amaningi ejele njengawe akaye wesivile yodoka khona ahlala gendwe begendane bodwa angithi banamandla bona uzofika ithola insizwe ezifana naye ezofika izimgende noma azofika igende ukuze ezobuye right the day wathi uyayisukumela uyibeka kuqala empilweni wajezisa umuntu okwenza into ebhlungu qeda buya azokhothama kwazothi senganele intokile right sengicela ukuphuma the day wafunda ukuyibeka kuqala ingalelelanga bosuku ingoba ngaso sonke isikhathi uhlezi ukubanikeza amandla ngaphezulu kwakho uthi engani umndeni umuntu kanjani umndeni okwazi ukugenda angaxolisi kade ngizwa ngawo ukuthi kwakunzima ukuphuma igama elithi uyaxolisa kuwe kodwa wena unomuntu ophila ngokumsaba usabe ukwenza izinto ezithile noma ukugonyuluka ngezinto ezithile ngoba nakho usaba ukuthi uzofika yena azokushaya kanti wenzelwana umthetho sisistekele ku right lo kushoyo ngihambelana nawe kodwa kune story nje sincane angiqondile umbeka kabi kodwa esanginika amandla ukuthi kusho ukuthi makwenza kanje nama nginamandla khona intombazana akathandana nayo eyangala ngeke ngilisho igama layo wayishaya lapha kagogo wayigcoba nangamabhozi intombazane wayishaya wayixukuza kwathi umuntu umqedile ulele phansi wagijima uma wakhe wahamba uhlawula kulowo muzi ngoba kwenzela ukuthi angaboshwa phela wena ukwazi ukuvuma phela wena ukwazi ukuvuma ukuthi uhlawulwe phela wena ke sesikhuluma ngawo awukwazi ukuthi ungayeka izinto ngoba uyeke ukuzivikela akho lo ukwenzela lo waphuti angenzeli lutho baba kwenzelani njengoba bengafuni nje abangenzeli lutho kunako lokho mina bengenza izinto before pho why wena kwamele uphile ngempilo yokusaba ngoba nakho usaba ukumjezisa usaba ukuzona uyathandwa yini kumanje angikaze ngithande njengoba umalume besho nje so manje why wena uyithwesa ijoka lokufuna ukuhleza umuntu olungile omuhle ekubeni uhlukumezela usaba umuntu ukuthi uzokulimaza kodwa unayo indlela yokuthi ungahamba uyokwenza ukuthi naye ajeze ngesenzo sakhe azenzile
abantu abanjengawe abagcina bekhanda abantu noma bevumela abantu bebanikeza amandla ukuthi benze noma yini noma ubani. One, mhlawumbe ukukhuluma kwakho noma ukuyisukumela kwakho ngalelo langa enze leso senzo kuyosindisa impilo zabantu abaningi, because awekho omunye umuntu omaziyo mhlawumbe amenza njengoba ekwazi ukubuya benegunya lokwenza kuwena. Yini wena ungayibeki the day two uyafika la mhlawumbe abuya azokuhlasela, abuya athatha ingane yakhe ayiqomise phansi, komele uku-understande lokho. Hayi angilali ngempela. Ngiyazi Komele uku-understande lokho. sisitele angazi. Yabona njengoba ngikutshela ngithi angiphephile. Uma namhlanje. Mina amagama engizokushiya nawo nje sengami. Uma kuwukuthi awuyisukumeli wena, yazi ukuthi iy'ngane zakho izolahlekelwa umama ngoba ngelinye ilanga yokushada donsa insimba kushaya kabuhlungu ufe. Engeke sakuvusa. Ungekuphinde uvuke futhi ngoba impilo iyodwa inaso esibheke. Uma kuwukuthi awuyisukumeli namhlanje, yazi ukuthi angeke kube bikho futhi omunye umuntu oyokubeka kuqala. Kunalokho ingane zakho zomele iphile nokuhlukumezeka ezikubona kuwe kodwa kuhlukumeze zona ngoba nakho wena uyahluleka ukuyimela. Uqinisile sekuyafika kanjalo ngoba engishayile ingane yami le endala yomfana kushuthi nayo kwakuyipain. Yadonsa ipayipi elifaka emotweni enyusa amawindi yavulela amanzi. Kushuthi kwakuyipain ingane. Exactly. Angithi uyabona ukuthi wena ukhulisa ingane phezulu kwe-environment yokubuka ukuthi umthetho awukho. Ekubeni umthetho ukhona. Yini abantu abenza ukuthi umthetho ungakwazi as much as nawo ubheda kodwa awungabhedi phela ungazange wawunika umsebenzi. Yabona lokuxabana kwabo lokho kumanje uthi lo wambophisa umfake ejele kufanele amhlawulela ukuthi wambophisela into awayenzile ngoba phela wayengamsulelanga ngento angayenzayo. into ebeyenzile ekhaya sabona ukuthi kufanele ayo cela uxolo. Hayi azange akwazi ungena bangixosha. Manje kwafunze igama lithi wambo kufanele acela uxolo. Kanjani wayeshayile? Phela umbophela ngento engasile iqiniso but wambophela isenzo sakhe ayesenze kuwena. Wayekumele uxolisele into yokuphutha lo muntu alenzile. Ngala siyoncenga lo cala lentombazane ngishayela. Masayifunda ukukhuluma. Isona zonke into engibhekile nazo mina nekhaya sempilweni yami. Ungakhali sisi, ungakhali ngiyacela. Ungakhali mama, ungakhali. Ungakhali. But into engayifisi ile yokuthi ugcine uhlukumeze uphila impilo yokusaba ngesimo sokuthi Iphile ngikhule ngayo. ungakhali sisi, ungakhali. Mama ngiyakhuluma ukuthi mina ngirongi. Ungakhali. Kodwa rongo mangiwazi. Ungakhali sisi, ngiyacela. Ungakhali. Awukwazi phela Kubuhlungu kuba mina emhlabeni. awukwazi phela salo sami ukuthi ungavumela abantu ukuthi bebe namandla empilweni yakho yokuzenzela noma ngabe yini. Ungavunyelwa uwe vela sikwazi ukuyilwa thina leyo nto. Ungakhali. Engingakufuni mina lokho ukuthi uthi angikwazi ukumbopha ngoba ungasekhaya. Kanjani ekulimaza? Uyangilimaza sesisitethele Kanjani ekulimaza? Kathakala. Umuntu menzile iphutha kumele alijezele ukuze angaliphindi. Into edala ukuthi aliphindi ngoba even usumdala uyamvumela ukuthi enze noma yini kuwena. Ngifisa nokudayisa lo muzi ngihambe ngiyokwakha kwenye indawo. Awukwazi phela sisi ukuthi ungaphila impilo yokuhlezi ubaleka. Uma ungabaleka namhlanje ngenxa yalezi inkinga uzodibana nezinkulu phambili. Uzodibana nabanye abantu mhlawumbe ufike uwakhe ezindeni sabantu abangeke bekuthanda isidala. Kodwa ngamenzani uma wami? Phephisa sami phephisa. Kodwa ngamenzani mfowethu? Phephisa. So Awumeka sebangitshela nje ukuthi ngabenzani. Phephisa.
mfethu uyabona uzameni ukuthi ufuna ukukhuluma naye akangavumi ukukunikeza ithuba lokuthi ukhulume naye. Phephisa-ke sithando, phephisa. Manje sewungcono sewunomqondo unendawo yakho. Usuyakwazi manje ukuzenzela uyithathele iy'nqumo ey'zosiza wena. Ekuqala nobungazi lutho. Manje bayakubona umile awuwi. Awukwazi ukuba weak manje, awukwazi manje. Awukwazi kunabantu abakudingayo, uney'ngane ezidinga ukubona strong. Njengamanje uyinsika awukwazi ukuwa kwakho nenqola iyawa ngemuva. Awukwazi sisi manje ukuyidedela manje. Uyilwe lento umncane. Wayilwa umncane. Umdala manje. Wayicabangela ukuthi uma uthola indawo yakho ukwazi ukuphumula. Kangakanani abantu abahlukumezeka besemakhaya bengenayo nendawo yokuhlala. Yima-ke manje ulwe. Ungasavuma amaphutha owenzile umncane uphinde wenze manje. Awukwazi lokho bengithi ngizothola ithuba lokuthi ngigonyuluke ngima ukuthi kuzinezinto azenzayo. Umile sisa ngithi akusenzekanga. Why ngenzekanga? Lapho ngithi akusiyili iphutha lakho ngani. Uma wakho nguye ongavuma ukunika ichance. Akusiyili iphutha lakho. Yabona wena awusenacala wena. Icala selisele naye. Lisele naye. Impilo yami. Yabona uma ungamvumela manje, uma engakufithi kulesi simo kusona. Uma engakufithi kulesi simo kusona angajabula. Umuntu oshayo njengamanje, opeyinelwa enhlizweni nguye. Umbono omile nganazi ungcoyile. Umuntu oshayo njengamanje uyena. Awukwazi sisi ukuthi ungagive up manje. Akive up empini. Ulwa uziyothula. Awukwazi sisi, ukwazi. Awukwazi. Sisitete lokho. Yazi kunento bengihlale ngifisa umbuzo uma bengithi ngizombuza manje akwazi umbuzo ingakho ngineyilonda ngaphakathi ngineyilonda. Yabona manje siyabhipha. Phinka awukwazi kodwa ukuthi ungayekelela yonke into manje. Abona ke manje ila sengidinga ukubona khona uyimpike manje usuqinile kunasekuqaleni. Lesi simo ababehlezi befica uyiso la ekhaya awukungabi yiso ke. Sisitete lokho ngumuntu wesifazane ostrong ngiyazazi kodwa ngificwe isimo sokuthi manje ngiyibone ngiweak. Yabona ngizokutshela into engicabanga ukuthi ngidinga ukuthi uyazi before ngayo. Yebo sisi. Umuntu onodloza kabi wiki. Imnandi ngoba ukhuluma nomuntu oyaziyo leyo jeni. Yabona ke manje. Yebo sisi. Sewudinga ukuthi ungibuke la emehlweni. Awusakhulumi ke manje nomuntu obezokusingathela udaba. Usukhuluma nomuntu ofisa ukukubona ungakhathalanga endleleni. Yebo sisi. Ula ukhona kunabantu ababethi ngeke uzobe khona la ukhona noma babesho ungezwe. But empilweni kunjalo. Yes. Unezimpi kwesinye isikhathi empilweni eziye zikufice kumele uzilo kodwa ungayinqobi. Yes. Hayi ngoba ungenawo amandla okunqoba ezinye izimpi but bengafanele uyinqobe leyo osukubhekene nayo ngaleso sikhathi. Yes. Siyangizwa. Njengamanje awukuthathe as if enye iphase odlula kuyona. Yipho ukuthi wena usuhlome ngokwanele ukuthi ungayinqoba. Yes. Kanti akakafiki isikhathi sokuthi uyinqobe. Enye yezimpi okungakamele uyiphothule. Yebo sisingezwe. Uyangizwa? Yebo. Ukuthi namhlanje akwenzekanga ukufisa. Yebo. Vele uhambo oluye empumelelweni alikaze luze lube lula. Yes. And isitha siyajabula uma abantu benezwayo. Asikwazi phela nasukuvuma ukuthi ivele iphele lula kanjalo nje. Yebo. Mhlambe ubuzogonyuluka ngesikhathi esirong. Kusakhona okukhulu okumele ugonyuluke phezukwakho. Yebo sisingiyabuzwa. Uyangizwa? Awukwazi ukuthi usungayibona njengesahluleki noma njengesosha elisala empini namhlanje. Emva kweyigigaba ezingakanani ukwazi ukuyinqoba wadlula kuzona. Njengamanje lokho kwenzeke namhlanje kukhulile emazini inhliziyo yakho. But not more than indlela abakulima sengayo bona. Uqinisile. Isidinga ukuthi ke lento ungakhali kodwa
uhlale phansi uqoqelela amatshe Qina njengana. ulokhu waqoqelela ugibela phezu kwawo ulokhu waqoqelela ugibelela phezu kwawo mhlawumbe namhlanje sibizwe nguwe kusasa sobe sibizwa yibona awenzanga iphutha ngokufuna uzokhuluma into ekulimazile ngaphakathi wenzile iqiniso futhi wenza into eright it's just that ubufuna ukugonyuluka kumuntu ongenandaba nokuthi Uyabona ingane zakhe zonke zashaya umngane. Bengifisa sisuqinisile la bengifisa mina bengingakafisi ukuthi ahambe ngoba njengoba bekhulumile bodwa bandawonye ngiyazi ukuthi sebebadala okunye bakuthatha ngokuthi hayi asidlulise sophila nako uyazi ukuthi mina uthe mephuma ngazama ngamlandela mfuthi namncane wanqaba wasithi isandla ukhombisa ukuthi akafuni ngokumlalelwe understand lokho kuyisign yokuthi ngiyafisa ukuyibona ilungu kodwa ukuthi ayilunganga namhlanje akusho ukuthi ngeke isaphinde ilungu maybe yophinde ilungu kodwa ngenye indlela mhlawumbe bona bazothatha isinyathelo ngalolu daba lwanamhlanje kanti lapho sekuyolunga noma sekuyophuluka wena they understand ngiyayithatha ngiyayizwa uyangizwa ngithi mhlawumbe bona bazoyithatha ngendlela abethi bafuna ukuyilungisa ngendlela kanti ngalelo langa sekuyophuluka wena sewuyolapheka lento yanamhlanje ngizwa kahle sengidinga ukuthi-ke manje ube strong wenze lezi zinto engiyishilo ukuthi zenze usifonele uma kwenzeka noma ngathiwa kwenzekala uyasifonela uyasitshela uyasifonela uyasitshela sizoyihamba lonke ijeni nanoma ngabe yipho sukufuna siyihambe nawe esinyathelelo yokusithathile ngaleso sikhathi siyokusapota futhi kusona but engingakufisi ukubona umuntu wesifazane obeka impilo yakhe emuva abeke injabulo yabanye abantu uqala ovumela ukuba yi-punching bag ngoba nakhe sabe ukuthi angikwazi ukubopha ubani ngobumfowethu uma ewumfweni yena ukwazi kanjani ukushaya Ushadile umfazi wambeka isandla yakubopha ushadile sisisitele ku lento edala ukuthi kube ngidedela abantu badlale ngami into emkhule ngayo ngithi uyabona ukuthi uma ngisho ngithi emprotector ubungenawo amandla ngithi ngaleso sikhathi ubumncane ungakwazi ukuyikhulumela umdala ngithi manje usuyakwazi ukubona u-wrong no-right ila sekumele khona-ke uthi sengifaka isicifizo sokugcina ngithi nginqamula-ke le nto empilweni yami yebo ngihambe naye ngisilukhondolo kodwa namhlanje ngizothi ayiphele la ingaphindi idlu kanjani etuka kanje ilento efisifika manje ngibulala umoya kakhulu ezinye zezinto azenzeki ngendlela esisuke sifisa ngazo hhayi ngoba inkinga isuke ikuthina kodwa inkinga isuke ikubantu esidinga ukuthi lezo zinto zenzeke ngendlela esifisa ngayo nabo awusuke okokuqala othi uma ebiza usitetelekhu kufike kungenzeki ngendlela afisa ngayo noma agcine engakwazanga ukukhipha isilonda sakhe kuyenzeka ngoba ngishile ekuqaleni kuwe ngifike ngithi abazali baye bebone ngathi siyabadelela uma sizothi sicela ukukhuluma okubuhlungu abakwenze thina ngiyafisa isikhathi ukusirivesa kodwa futhi uma ngithi ngifisa ukurivesa isikhathi kushuthi ngabe ngibukeka njengegwala angikaze ngibe igwala empilweni yami akwazi ukuqala manje indlela engikhuliswe ngayo ngikhule kanzima angikaze ngiyitshene ukuthi ngifisa ukuba yinto nje imfaduko into engilutho ngiyalo empilweni yami ifiye yami yinye angifunde into ebeyenzeka mina yenzeke ey'nganeni zami angithi kumele inqandwe nguwe manje angifisi yenzeke ey'nganeni zami angifuni yenzeke ey'nganeni zami ngoba sisestetelekho mangasithiwa ngiyashada kusasa iy'ngane zami zingahlupheka iy'ngane zami zingahlupheka sisestetelekho angazi ngike ngikuthola ithuba lokuthi fanele ngihambe ngemzini omuntu iy'ngane zami zingahlupheka sisestetelekho anginalo ikhaya mina ngiyintandane ngaphandle kwagogo nomalume mina anginamuntu but izimo ezenzakalayo lezo ezenzakalayo mina ngikubongela ukuthi waba nomqondo wokuthola indawo yakho yokuthula kunabantu abafisa ukuphuma emakhaya namhlanje abathi angisakwazi ukubekezelela isimo engiphila ngabantu basekhaya ngicela nje noma ozongithatha-ke eyonginikeza uphahla khona abantu abaphuma emakhaya bawaduba bengenawo amandla okucabanga
noma amandla okwenza izinto wena osuzenzile wena unendawo yakho angivumi khona kunje mhlawumbe uNkulunkulu ngelinye ilanga uzonginika ithuba lokuthi uyabona nje akakapheli ayikho into ebuhlungu sithi sitethele kunje ukuthi umama uzojabulela iposition oyitholile entsha ungena ujabulile mama sengithola umsebenzi endaweni ukuthi la wasikhona ukuthi wonke umuntu uyafisa ukusebenza khona athi wema wena uyajabula usuke emsebenzini onemali uyosebenza emsebenzini onemali buko sibani banabasebenzi esho mfowethu kwafanele ngenze njani kwafanele ngiyeke mase ngi-aplaye ngaqashwa lapha ngoba la umfowethu akasebenzi izimo ezenzakalayo lezo abazali sithembe sibabone bekhetha iphele emasini beney'ngane abayithandayo ney'ngane abangayithandi so into ejwayelekile kodwa idinga ukuthi wena ube strong u-enjoy impilo yakho uzicreate-ele wena injabulo yakho uhlukumezile ma uhlukumezile ma mina ukamula ungihlukumezile kodwa mina ngikhaya ungihlukumezile ma impilo sesisitethele at least sisi usanabo nabantu abanikeza i-support abafana nayo ugogo nomalume bayakunikeza i-support hey kunabantu abangakwazi ngisho ukukhalela muntu yabona abantu bayasho namanje ukuthi bazoma nawe noma ngathi isimo sinjani bebehlezi beba bevuka nawe laba bantu ibona abantu osuwabelwe bona abawumndeni wakho mina ngisafuna ukuzika ukuthi ubani ohlanzekile ophoqelile ungaphoqelile waphela nama ngempala indini khonzolele ukuthi yena usana yintoni ngalokho ayikho wena nje hlukanisa into ngesikhathi uzibike ukuthi awunama kodwa wakho nangu ngoba uzibonele ngawakho amehlo wazama ngayo indlela obozama ngayo yini manje ngakuhlupha uqhubeka nendlela yakho eyibona ukuthi yiphi ezokulungelana nomuntu ukuthi udepende ngakho uyakukhipha namanje benginesifiso malume ukuba ubeyiphendulela bengizocela mina ukuthi ngezinto esengiyibonile empilweni yami bengizocela ukuthi ngenze i-DNA ngithole ukuthi angimkhumbuli unkosikazi omenza into enje bayakwenza ngikhona ukuthi uma wami bayakwenza futhi okungaphezulu kwalokho kunomama abenze ezinye izinto abayilahlile ukuze kube namhlanje bayakwenza ungamthuki umuntu wesifazane umuntu wesifazane uzokumangasa unenhliziyo lokho kwakho yebo uhlukumezekile nyavuka kuneyigaxa ezinkulu izingane zabantu eziphila ngaphansi kwaso ezenziwe umuntu wesifazane yesize inkosi ngakwenza ngibona sisistepile kunjalo okay ngiyabonga kakhulu noma kuphelele noma ngiwaridi ngokuphepha kwami awukabuza phepha akakwenziwe kulungile sizocela kodwa usuku namhlanje ngiyabonga kakhulu makukhona okwenzakalayo ngizokwazisa ngizokuthinta makukhona futhi ukuthi bafikele nosibani bese bazokhuluma ngizonazisa ngoba phela akusekho ngizokukhuluma ngeke sefanele nibe khona ukuze nami ngibe nayo ungabavumeli impela ukuthi bakhulume ngoba sasizokuthola usunecala ngiyabonga kakhulu sibonile kambukeli lapho ngasekhaya beyibikela udaba labo kabanzi bezama ukuthi bexoxisane kodwa kwagcina kungenzekanga namhlanje besibhalelwe usisi uPinki othi ucela ukuzohlaliswa phansi nomndeni wakhe because uzalelwe kuyo lenkinga njengengane encane so uyayibona ukuthi iyakhula and lenkinga iphakathi kwabantu abadala ngazama ukubanikeza ithuba lokuthi bevulelane ifuba uyabona ukuthi yebo khona inkinga yini lengaka abayibangayo uma omunye kumele asolwe ubikezela komunye noma usolo omunye basola ukuthi inkinga enkulu iyaqalwa nguye uPinki the day decider ukwenza investigation noma ukusiza usisi wakhe ngokuthi athole kabanzi ngemvelaphi yakhe nimbonile kumama ovele wasukuma wahamba besise Adams namhlanje siyozama ukukhuluma naye sazubuhlungu kakhulu ukuthi khona wesifazane ohlukumezekayo futhi ozalelwe kuyo lento yokuhlukumezeka engenayo umuntu omvikelayo bazale ngathi besingayiphathi
iy'ngane zethu ngendlela efanayo ukuze zonke iy'ngane noma ngelinye ilanga uma uhamba wena emhlabeni zizokwazi ukusala ibambisane njengamanje kulowa muzi kunenzondo kakhulukazi ubona ukuthi uma wakhe uye wamiyekelela uma kuwukuthi usukunenkinga ufisa usiteteleka azokusiza akakusize ngoba unenkinga hayi ngoba ufuna ukuzobukisa noma ufuna ukuzo-expose abathile noma ufuna ukuzolwa impi yakho usiteteleka akazile ukuzolwa izimpi zenu kodwa uzosiza nina likwazi ukuthelelana amanzi nibe noxolo unyaka omusha asiwuqale kahle-ke lo nyaka singawuqali phezu kwamabibi siyilungise iy'nkinga esazalelwa phezu kwazo nesihamba phezu kwazo ukuze ngelinye ilanga sizokwazi ukuba nokuthula uma unenkinga shayela le namba la ngaphansi la ezansi nje uyozokwazi ukuthi uthole umsizi kasiteteleko bese uyamfonela nansi-ke inkinga enkulu nifike nimbize usiteteleko bese uma udaba lungahambanga ngendlela wena obufisa ngayo bese ubona ukuthi ngcono uthathe inamba kasiteteleko uphisane ngayo kwabanye abantu ukuze bezom-atheka zothi mase ngikuvulela icala ngesenzo sakho sokungihlukumeza ngoba nakho ungafezekanga iy'nhloso zakho bezothi usiteteleko uyakuzona asisho kanjalo-ke naku-2025 sithi uma unenkinga bhalela isiteteleko media noma ubafonele ukuze ukwazi ukusizakala ungane kwi-channel yethu uma uqala nqa uchofoze usubscribe ukuze ngaso sonke isikhathi uma usiteteleko esenza njalo bese uyakwazi ukudla nabanye asishoni kanjena sithi umnandi sowubona ubuhlungu usala kahle asibonaneni futhi okuzayo.